elokuphi esenzweni nakunature yebo yomuntu esekholwa. uNkulunkulu uvele kimi, it was a day on, when was it, the day before Saturday, yeah, futhi kusa kwangole ngomgqibelo ngolesihlanu uma ngilala kuzoba lokhu njani. okay Angifuni ukukhuluma lokakunye akushilo ngoba kupersonal. Futhi angikwazi kusho ukuthini ngoba kungishiye nje ngimangele, kodwa akushilo. Thema iqala ikhuluma inkosi yamakhosi yasithi Khumalo. Ngiqala futhi umuzi ngibiza ngesibongo. Ngicela ukuthi ungilethele abantu bami kumina. Bese ngiyibona sengathi ngime phezulu komfula. Babe ngadidekile ukuthi ukukholwa akusho ukukhipha ilokho, akusho ukusho ngomlomo, kusho isenzo. So ithinta naleyo. Right. Ngoba ukukholwa nje, ukukholwa akusho ukulokhu nje akumemeza ukuthi uJesu Kristu inkosi nomsindisi. So ukukholwa lokho. Ukukholwa kufakazelwa izenzo. That is why uzothi mhlawumbe ungakasho lo bese bethi abantu lo yamuntu likholo. Right? Yes. Futhi uma ngabe uzo Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Angibingelela abangcwele bonke endaweni zonke ezahlukene. Ngibonge nje ukuthi uchoose le channel, ungabusashintsha, ungabusandawo, qhubeka nje uhlale kanye nathi ubukele. Angithi nje mangabe ukuthi uyaqala ukuhlana na le channel, ungasubscribe, ucommente, ulike and futhi wamgelekile. Wazi nje ukuthi la ekhaya sikhuluma ngomuntu noNkulunkulu, indaba nje lezi ezimnandi. Wonke ama comments siyawabona, konke nje nikwenza okuhle siyabonga, nangama channel members siyabonga nje, futhi encourage ukuthi nawe mangabe uyafisa nje ukuthi ube channel member, hayi ungakwenza lokho, kuyosiza kakhulu kulomsebenzi esiwenzayo. Siyabonga kakhulu ke, angedwa nyaza abaningi futhi bazojabula. Ubuyile ubaba Khumalo, nami I'm excited nginayo ubaba Khumalo la. Sizoshare nje izwi, but uyena ophethe message. But ke before sekude kakhulu ake ngimuphe nje ithuba lokuthi abulise, ngiphinde nami ngimbonge ipresent yakhe. Siyabonga kakhulu baba Khumalo ukuthi ukwazi ukuthi uphinde ufike futhi. Amen. Siyabonga kakhulu babushabangu. Yebo. Nange platform le uNkulunkulu akupha amandla ukuthi enzele umsebenzi wakhe. Yes. Siyabonga nje konke lokho. Sibingelele nababukeli abalaleli emakhaya. Sisazokhuluma nje ngomlayezo. Sizokhuluma ngoJesu Kristu oyena futhi okuphila kwabantu uNkulunkulu. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu baba Khumalo. Usufikile, asibamoshe nani isikhathi ke. Sasivele nje sihlale endabeni and ngidedela kuwe nje mina wena ozongihola namhlanje. Yebo. Siyabonga kakhulu njengoba shilo ukuthi akukho kunye thina sikukhulumayo. Sikhuluma kakhulu ngendaba zikaNkulunkulu, sikhuluma ngendaba zombuso. Yes. Okuyiyo ke into umuntu okumele aphile ngayo. Nento uNkulunkulu ayenzela umuntu ngomusa ukuthi umuntu athole lo musa ovela kuNkulunkulu ukuze azokhona ukuthi azane noNkulunkulu, ngoba inhloso nje evangeli ukuthi umuntu azi uNkulunkulu. Yes. Ukwazi kuNkulunkulu kuyenye into. Makuthiwa nje wazi uNkulunkulu ukukhulunywa ngenye into. Akukhulunywa ukuthi ngendaba ukuthi Cyril Ramaphosa njengoba sinokubabona ku TV noNelson Mandela, sinokubabona bese ngazana noNelson Mandela, kukhulunywa ngalokho. Ukwazana noNkulunkulu ukukhuluma ngenye into ejulile. So ileyo nhloso ke kaNkulunkulu ngoKristu Jesu. uNkulunkulu wenza noma yenze njani, wathatha inyama ibe kanjalo, wathatha inyama wazohlala nabantu. Ipurpose yakhe ayinye, wayefuna ukuthi abantu bamazi yena uNkulunkulu. Ngoba ngaphambili abantu babemkhonza uNkulunkulu, even amaJuda kodwa ayengamazi. Ingakho noma esefikile emhlabeni uNkulunkulu eyinyama, noma uJesu Kristu ethatha isimo somuntu, uJehova ethatha isimo somuntu, azange bakhona ukumbona, azange bakhona ukumazi.
qinisile because bayikhandela lama ideas abo ngoNkulunkulu bangamlindi uNkulunkulu ukuthi azembulele yebo manje uJesu Kristu uyayibeka ke indaba laphana kuMatthew 11 uthi akekho ngazi ubaba noma akekho owazi ubaba kuphela indodana yes bese futhi akekho owazi indodana kuphela uyise yes ngimthanda mayese kuzokhuluma ngendaba kababa ukuthi akekho maziyo kuphela indodana bese ethi naloyo indodana ethanda ukumambulela yena so ukuze sazi ubaba thina siyambulelwa ukuze sazi ubaba thina sitshelwa uJesu asitshelwa abapostoli ngiyangithanda ukuemphasize lo ngabapostoli bayatshelwa ngabe ngamazi ngakumpostoli Philip kuyena obuzayo uthi Nkosi sambulele uyise uyihlo wakho thina sonelise ngaloko ozokusho yes uthi Philip sengihlale nani isikhathi eside kangakani kangazi so indaba kaNkulunkulu yisa asizenzele thina ngawethu ama ideas yes kodwa siyatshelwa uJesu Kristu wamembulaka uJesu Kristu uNkulunkulu ubani yes qale wakhuluma nomSamaria wathi uNkulunkulu umoya mayesebuzwa kahle uthi sitshengiseke lo yihlo lokukhuluma ngawathi sengihlale nani isikhathi eside angani ngangazi uma sikhuluma ngoJesu sikhuluma ngendodana sikhuluma ngoNkulunkulu yise zembula ubudodana nje uNkulunkulu busho leyo nto uNkulunkulu eyiveza uNkulunkulu enza izinto nabantu uNkulunkulu enza umsebenzi interact nabantu ubudodana kuNkulunkulu wakhuluma ngoNkulunkulu ohlukile ngizwa kahle uma sikhuluma ngoJesu ezulwini noma sikhuluma ngendodana ezulwini sikhuluma ngoNkulunkulu esuka ehlalweni sakhe sobukhosi eza kubantu ingakho uyindodana uma ngabe isibuyela ehlala ingena kuyo uyise mystery ke le abazana abaningi abangayazi ma uJesu Kristu mezokhuluma ngokuphila okuphakade uthi ukuphila okuphakade lokuthi bazwe na wedwa uNkulunkulu oqinisileyo so kungamazi uNkulunkulu oqinisileyo kusho ukuthi ukuphila okuphakade asinako ingaka abazalwana abaningi banamhlanje beyibiza ngamaKristu kodwa muthi yabheka imisebenzi enezithelo zobuKristu aziveli why because uNkulunkulu weqiniso kabamazi noKristu Jesu amthumile ngoba ukuphila okuphakade lokuthi bamazi uNkulunkulu yena yedwa oqinisile uyena noKristu Jesu amthumile indaba yami ithini ke namhlanje indaba yami ifuna ukukhuluma lapha ngifisa ukukhuluma ngesivumo sengingenisile ke nje ngifuna ukukhuluma ngesivumo bese ngikhuluma ngembewu engapheliyo imbewu ephilayo lilahlekile izwi likaNkulunkulu emabandleni namhlanje abazalwane basele nezisho kodwa imisebenzi ayikho uNkulunkulu nje ungithume kakhulu ukuthi angizoyivuselela le ndaba yemisebenzi kubazalwane msebenzini ke zenzo ezifakazela ukukholwa ngesifunde nje mhlambe nalizwi laphana encwadini kaHebrews 4 kunemisebenzi okumele iveze ukuthi umuntu yakholwa ngoba ukukholwa akusiko ukusha ngase ngiyiphindo kwesingaki lento hayi futhi uqinisile mawuthi iyona oyiphathisiwe ngempela futhi iyona oyiphathisiwe since ngakwazi mina ngasho kanjalo nje since ngakwazi iyona message yakho le iyona message yami ukuthi nje iqhamuka ngendlela ezahlukene kodwa ihleli kuphi esenzweni na kunature yomuntu esekholwa uNkulunkulu uvele kimi it was a day on the day before Saturday futhi kusa kwangole ngomgqibelo ngolesihlanu soma ngilala kuzoba lokhu njani angifuni ukukhuluma lokakunye akushilo ngoba kupersonal futhi angikwazi kusho ukuthini ngoba kungishiye nje ngimangela kodwa akushilo thema iqala ikhuluma inkosi yamakhosi yasithi Khumalo ngiqala futhi umuze ngibiza ngesibongo ngicela ukuthi ungilethele abantu bami kumina bese ngiyibona sengathi ngime phezulu komfula kuyidamu nje lelo ngishumayele engathi mangishumayela abantu bayaphuma kulamadamu bayeza mina ngibahambisa enkosini so ngizama ukufakazela lento ukuthi ayikho enye into uNkulunkulu angibizela yona kodwa ukuba ngiletha abantu bakhe kuye ekungizwe nangelinye ilanga ngishumayela that's why indaba even yebandla sikhonza kulo kurare ukuthi ungasizwa sikhuluma ngayo kurare ukuthi ungasizwa sibiza ngama positions nanezipho ubonela wena kwazi washo umunye wathi awulenceke ngathi umfundisi noma iwumfundisi angisho kanjalo wabonela yena kodwa ngikaze ngithi mangiza la ngibize because why
sibizelwe noma ngibizelwe ukuthi ngiletha abantu kuJesu. Yes. Akukho kunye. uJesu into ayifunayo kumuntu ukuba izwi lakhe liphile ngokuthi umuntu alithatha lenze senzo. Akukho kuJesu Kristu noma uNkulunkulu amkhiphela kona uJesu ezunitheze emhlabeni ngaphandle ukuthi kuzoshintsha isenzo somuntu. Qinisile. Uma umuntu ethu uyakholwa kodwa isenzo sakhe singashintshi unamanga. Yeah. uNkulunkulu ukhiphe izwi lakhe ezulwini. Walimanifestisa noma walimanifesta laba inyama. Yes. Ukuze izwi likaNkulunkulu lizophila kumuntu bese lishintsha isenzo somuntu ukuthi umuntu enze intando kaNkulunkulu period ngoba into eyofaka umuntu ezulwini akusiko ukuthi baza amavesi. Yes. Akusiko ukuthi becula kamnandi. Akusiko ukuthi bazana nabafundisi abakhulu abadumile kodwa ukuthi isenzo sakhe sashintshwa. Yes. Senza singathini savumela intando saba ngesimo sentando kaNkulunkulu. Yes. Lokhu kuza kanjani ke? Kuza ngokuthi umuntu avume. Yeah. Ya kuza ngokuthi umuntu avume. Kunesivume esisenzayo. Mhlawumbe ke sifundeke nje lapha encwadini amaHebheru 4:14. Ihloko sithi sinompriest omkhulu. Sinompriest omkhulu ongasisiza. amaHebheru 4:14. Ithi ngakho ke lokhu sinompriest omkhulu odabula amazulu uJesu indodana kaNkulunkulu. Ithi masibambelele kuso isivumo sethu. Now ngifuna ukuhlala kulento. Okay. Umzalwane wonke okholwa kuJesu Kristu njengenkosi nomsindisi kunezi sivumo asenzile. Now silahlekelwe ukuthi lesivume sani. Abantu abazi bavumeni mabethi bavuma uJesu njengenkosi nomsindisi. Bayasho nje bathi umunye hayi mina uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Uvumani mawuthi uJesu Kristu kuyinkosi nomsindisi? Yini oyivumayo? Yeah, kuba interesting manje. Yes. Ngoba uma umuntu ezoqala athi uthola umsebenzi ecompanyini. Yes. Kuba nezivuma senzayo. Nakho. La kuvela khona igama lethi isivumelwano agreement kodwa ngokukholwa noma within ireligion asikubizi ngokuthi iagreement sithi covenant. Yes. Yes. Uma umuntu ke nje la emhlabeni ekuzothi uyothola umsebenzi uba nesivuma senzayo. Leso sivume esikhipha isivumelwano phakathi kwakhe njengomsebenzi nomqashi. Leso sivumo samselana nokuthi njalo ngomsombuluko ngo7 yes yena uzobe sema officeini omqashi yes bese kuthi ngo5 right uyaphuma abuyele kwakhe. So loyo muntu osenezivumo naloyo mqashi ngabe icompany ethize noma ngabe mhlawumbe udrive itekisi noma mhlawumbe unezivumelwano nalo muntu oqashini. So mina mangingathwa ngiyafika kwakho babushabanga usunezivumo nomqashi ngizokubheka ngomsombuluko ngo12 right ngeke nguthola. And mangufona ethi babushabanga bengifikile wakho ngizokubheka umbuzo ozongibuza wona ukuthi awazini wekukhumala ukuthi mina ngiyasebenza. Yes. Yini ufike ngaleli langa? Kuthi ngamanye amazwi umbuzo ongibuza wona uthi kimi awazini ukuthi mina nginezivumelwano necompany ukuthi ukuthi ngizoyenzela ngizoyinika iservice. Yini ke yona evumayo lo company? Ivuma ukuthi kuwe njalo ngokuphela kwenyanga is either 25 noma ukuphela kweviki thina sofaka umkholo kungango 30,000 izivumeni banaso futhi ayile akufanele enze iphutha ngoba nawe akufanele wenze iphutha lokuthi ngaleso sikhathi ovume ngaso ukuthi uzobuka leyo company ungatholakala makwenzeka ukuthi wena uyagula ngalelo langa ovume ngalo ukuthi fanele ube semsebenzini uyayubike wena njengobabushabanga ngoba wenze njani wasayina wavuma ukuthi ngaleli langa ngalesikhathi angiyokutholakala kwami kodwa ngiyotholakala ngathi kuma premises yes akho mqashi wami. So makwenzeka noma ugula uyakukhipha lokhu njani isaziso sokuthi angizukuba khona namhlanje ngizazi ukuthi ngiyagula. Yes right kuba njalo afuna nama proof ama proof ukuthi ngempela uyagula and ufuna babiza ngesibeliever. Yes noma doctor's notice wabe ifuna le ndaba yonke isuka lapha ezivumweni. Yes Uma umuntu ezoshada so nginsizwa nje yakwethu ngingenamuntu nginelungelo ukuthi ngihambe ngiqalaza ngilongibheka ngithi ngifuna umuntu ozongisiza. Yes right ngilongibheka nje mhlambe ngiyamisa ngokwahlukana engikhulume nje njengomuntu ongakholwa ngiyamisa ngokwahlukana izintombi ngokwahlukana kwazi ukuthi hey ntombi right ngiyafisa uzongisiza kodwa mangibuka ngithi engathi akanazo lezi zinto ngiphinde ngiqalaza omunye ngisuke ngisacinga lapha ngingasenzi isivumo. Yes right yes
nentombazane ngokunjalo. The moment inimema abantu senizothi manje ababe ofakazi bokuthi nina niyavumelana ukuthathana njengendoda nani nonkosikazi. Yes. Right. Lapho kwenziwa izivumo, kwenziwa izivumelwano. Oh yeah. Lezivumelwano esesithi ke kulo wesifazane ayisekho enye insizwe yophinda uyivumele ukuthi ke manje ithi yakuthatha uzoba umngane. Usuthathile leso abethi thathile right. Uma wena ubonakala njengomkamuntu uhamba nomunye umuntu uba necala. Why unezivumo senzile. Lento ize yenziwe lezivumo size apply nakubantu abangakhiphanga lutho. Mina ngiyabaza abantu abafa noma ngiyabaza abantu ababulala abantu bebabulalela ukuthi umuntu washela intombi yakhe noma wambambe ejola nentombi. Angikhulumi nomuntu onokhunjani olobolile. Ngani lo muntu uunderstand ukuthi lo muntu wavuma ukuthi uzoba intombi yami. Kwaba nezivumo sobuntombi nje ngikhuluma abantu abangakholwa. Yabo ukuthi mina ngizoba intombi yakho. Bayese lensizwe sibona lentombi sinenye insizwa kuvukele ukuthi le intombi yami ngoba kwaba nezivumelana abazovumelana ukuthi wena will be my boyfriend mina ngizoba i-girlfriend yakho. Yes. Ngiyawazi mina amantombazana ashaya abantu. Abashaya abanye abantu besimame bashayela ukuthi awabamba noma babamba nani nabantu abangamadoda bengakhishelelela ukuthi ngenxa yesivumo. Ngizama ukuveza amandla esivumo uthi angakanani. Right. Ngiyakuzwa. Ngoba uma umuntu eke wavuma kukhona into ethize angathini indlela ethize nezinto ethize ezenzakalayo emva kokuthi sevumile njengalezi zinto esengibalile. Yes. Ngovuma emsebenzini usuvuma ukuthi kwakha usiyokutholakala. Yes. Ngalela ngilithize futhi wena uvuma ukuthi sokuzoba nomholo usuzothola. Yes. Nawo izwi laNkulunkulu lithi ngakho ke lokhu sinompriest omkhulu odabula amazulu uJesu Kristu indodana kaNkulunkulu masibambelele kuso isivumo sethu. The question is namhlanje kumaKristu siyini isivumo thina njengamaKristu esasenza noNkulunkulu ngoKristu Jesu. Ayabaningi hayi abazi. Nayinto lahlekile emakholweni namhlanje. Awazi avumeni amaKristu. Kakhulu. Abantu bacabanga ukuthi ukuvuma nje ukuthi uJesu Kristu inkosi nomsindisho kusho ukumemeza nokuhamba utshela abantu ukuthi wena uJesu Kristu inkosi yakhe. Akusho lokho. Kunezinto ekufanele ivele. Ziveza ukuthi wena usuvumile ukuthi manje uJesu Kristu uyinkosi kuwe. Owesifazane ngibuyele kule example wesifazane. Umuntu wesifazane evuma indoda ukuthi indoda kuzoba noma owesilisa uthi kuzoba indoda yakhe. Uvuma ukuthi lowo muntu masezolawula empilweni yakhe. Ingakho le ndoda ibaseba nelungelo lokuthi wemasibani wenzani nalomuntu. Ingakho le ndoda ibisiba nani namandla neauthority negunya lokuthi singakhipha manje imithetho esizo apply kulo muntu wesifazane. Ukuthi sizokusho manje le ndoda ukuthi la ngifuna ukukubona wena kuma night club. Yes. Isizokhona manje le ndoda ukuthi angithanda uma uzohamba nalo muntu ngibona ngathi ukinfluencer kabi. Lo mngane akho lo akalunganga. Lento namhlanje abantu abaningi besifazane bayibiza ngokuthi ukucontrol. Leyo nto iza ngezivumo akusukucontrolwa lokho. Ngoba usuku usuvumile lo muntu wesilisa sezoba nani sezoba negunya phezulu kwempilo yakho. Sezokulawula. Yebo. Kulawula nje into yasemshadweni. Ngoba nowesilisa uma etholakala engalalanga kwakhe uba necala emzini wakhe kumngakhe inkosikazi yakhe yakhona ukumbuza ukuthi ulalephi. Yes. Uma wesilisa esebenza ngayikhipha imali uba necala kumngakhe. So umngakhe uba nolawulo kuyindoda kuyalawulwana la. Kuthi uyasebenza kodwa indoda uyasebenza kodwa asiboni ukuthi usebenzana asiboni umsebenzi wakho. Ngoba wesifazana unelungelo ukuthi aye endodeni yakhe ayoyicela ukuthi hayibo nangikwazi ukulamba nginendoda. Yes. Ukulawula lokho. Kunezinto ezithize ezibhekeke endodeni ukuthi kufanele izenzele umngane ngenxa yesivumo. Bese kuba nezinto ezithize ezibhekeke ukuthi zifanele ukuthi umuntu wesifazana azenze ngenxa yani yesivumo endodeni. Yes. Nguzwa kahle. Ingakho izwi laNkulunkulu lithi abesifazane mabathobele ini amadoda abo futhi hayi noma kiphi indoda wele ngikhuluma within the premises zani zomshado lithi hloniphana abayeni benu kuba umyeni wakho ngenxa yesivumo ukuthi uvumile ukuthi lo kuzoba umyeni wami. Uma ke sivuma uKristu njengenkosi nomsindisi sasivumani yini lesasivuma ngoba lokuthi sivele sithi uyinkosi kodwa singamenzi inkosi into embili lezihlukile ayifani. Hey, sasenza isivumo kodwa imisebenzi yethu, i-character yethu, izenzo zethu
azivumi noma zifakazele isivumo sethu. Okay. Ake siye lapha elokhunjini encwadini kaTitus. Uma senza isivumo noKristu, imisebenzi phela ivele ukuthi senze isivumo. Ngizwa. Angabi umlomo. Gcina kuvunywa ngomlomo kuphela. So izwa ke incwadi thithini kwabanjalo. Kuba umlomo kuphela. Akungabi umlomo kuphela izenza veza ukuthi uJesu Kristu lo samuke abazalwane bakudala. Bakudala uNkulunkulu futhi ngabakudala. Ngibona abazalwane nje bama 1950s. Asingabuyele emuva kuma early ko 11 banibani nakuma 80s lawo 67 80s oma 100 asize nje la kuma 1900 years nje sahamba mhlawumbe kuma 1950s obabhengu obabungidi nabazana ababebalandela babeyazi into engikhuluma ngayo babengadidekile ukuthi ukukholwa akusho ukukhipha lokho akusho ukusho ngomlomo kusho isenzo so ithinta naleyo right ngoba ukukholwa nje ukukholwa akusho ukulokunja kumemeza ukuthi uJesu Kristu inkosi nomsindisi so ukukholwa lo ukukholwa kufakazelwa izenzo that is why uzothi mhlawumbe ungakasho lo bese bethi abantu lo yamuntu likholo right yes futhi uma ngabe uzokusho ukuthi uyakholwa kodwa ingaveli imisebenzi yokukholwa bazokubiza ngekholwa lamanga bengakusukeli ngoba ikholo leqiniso kunemisebenzi ekumele iveze ukuthi uyakholwa kuNkulunkulu yes uma ngabe lo msebenzi ingaveli ingafakazela ukukholwa bese bethi abantu babese bekunika ilabel ukuthi wena ulikholwa lamanga now incwadi lapha ithi first Titus noma uThithu 1 mangizothi first bazodidanga ngathi khona wesibili oqala uThithu okay chapter 1 verse 16 bavuma ukuthi bayamazi uNkulunkulu kepha bayamphika ngemisebenzi yabo bengabenyanyikayo nabangalaleliyo nasemsebenzini yonke emihle kabasizi lutho now asandalane lamagama esivumo bayavuma ukuthi bayamazi uNkulunkulu ngithe ukwazi uNkulunkulu akukhulumi ngokuthi njengalokuthi sibona uSiril Ramaphosa ko television bese sithi siyazana naye ukwazi uNkulunkulu enye into mhlambe sokhuluma ngayo ngelinye ilanga ingakho uma ngabizo laNkulunkulu uJesu Kristu ekhuluma so ithinta lencwadi kuMatthew 7 uthi akusibo bonke abathi Nkosi kodwa benza intando bese laphana abali izinto abantu abayokuma ngazo phambi kwakhe athi bayokuza kumina bathi senza imisebenzi yamandla sakhipha amadimoni senza ukuthi egameni lakho ulokethe egameni uthi kodwa ngiyobaphika ngithi sukani phambi kwami benzi bokubi anginanzi andalana amagama akathi benzi bokubi kanginazi bebenza kodwa bebenza okubi the moment wenza okubi izwi likaNkulunkulu lithi uma wenza okubi uzonda ukukhanya ukukhanya yini uJesu lithi ukukhanya kufikile ezweni kodwa abantu bathanda ini ubumnyama ngenxa ukuthi imisebenzi yabo yayimibi right lese lithi bonke abenza okubi bayakuzonda ukukhanya uJesu Kristu uvele ezulwini enjengokukhanya ezemhlabeni ezosinika ini ukukhanya yini ukukhanya imisebenzi emihle sikhulumile ngayo ngisamile nje emsebenzini akukho ukukholo kungenayo imisebenzi emihle bazalwane basukile emsebenzini sinabazalwane abamemezayo kakhulu abazalwane abangamazi uNkulunkulu izwa incwadi ithini bayavuma ukuthi bayamazi uNkulunkulu bese lithini kepha bayamphika ngemisebenzi ukuthi uvuma ukuthi uNkulunkulu uyamazi ngomlomo kodwa imisebenzi yakho imphika akukusizi ngalutho sengiqala ukumemeza ke ngiyakuzwa noma ngena emoyeni noma ngivuka yini uhamba ngegiye elihle impela ithi bayavuma ukuthi bayamazi uNkulunkulu bayasho ngomlomo bathi hayi uNkulunkulu siyamazi kepha bayamphika ngemisebenzi yabo lithi izwi laNkulunkulu bengabe nyanyika bayanyanyeka labantu kuNkulunkulu uNkulunkulu mayebabheka bayamnyanyisa kuthi akaphalaze kuthi akahlanze uma ebabheka ingake ethi uNkulunkulu mayekhuluma lapho uJesu Kristu ethi yabona uma ngabe ungabandi noma ungashisi athi ngizokuphalaza yazi umuntu uphalaza amanzi kanjani lukewarm andikindiki into elukewarm nje yaphalaza iyanyanyisa ngoba uyazi imanga ime ngakuphi wofana nomuntu ngaso sonke isikhathi mekuthiwa yakho ixoki liyanyanyisa ixoki
kakhulu akekho umuntu onyanyisa njengexoki qinisile umuntu ofika abe nani ethi impela siyayenza lento siyayenza mase kufika omunye umuntu athi mina ngiyazi lento abayikhuluma eish yazi ngathi ngayeka yonke into mveleni imshaye yeah ngoba uyazi kahle ukuthi nje ungena uqoki amaxoka ayamnyanyisa uNkulunkulu abantu abashoyo kubantu bathi uNkulunkulu impela siyazana na kodwa imisebenzi yakhe iveza ukuxokozela imisebenzi yabo iveza ukungavumelani noNkulunkulu iveza ukumephika uNkulunkulu iveza ukumzonda uNkulunkulu iveza ukungamfuni nokumelana noNkulunkulu labo bantu benza nabantu abangakholwa bangamfuni uNkulunkulu esethu uJesu Kristu mayekhuluma ethi igama lami liyathukwa kwabezizwe ngenxa yemsebenzini But my name is blasphemed by the Gentiles because of your works. Into uNkulunkulu ayifunayo kumuntu imisebenzi. Uma sivuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsazivumani. Hey, futhi wenza nje example enhle kabi. Even nendoda uma ngabe kuukuthi simthathile unkosikazi but unkosikazi angabi unkosikazi endodeni. Angayibuza ngempela indoda ukuthi kahle kahle wena wawuthi ushada bani kanti? Wawungishadelani ngoba usunkosikazi kimi yebona indaba because lo muntu owavuma ukuthi yashada and that's the problem nceke namhlanje inkingeni ngibona ama divorce engaka abantu bangena emshadweni bengazi bangenaphi abanye bashadela ilokhunjani istatus abanye bashadela icontent abanye bashadela ilokhunjani security abanye bashadela incebo abazi ukuthi umshadweni umshado akusile izimoto umuntu ombona mangabe ezokushela elokhunjana edrive imoto osale egarage bese iqala umshado yebo indaba there is why ama divorce namhlanje emaningi kangaka because abantu abaningi bangena kulezi ivumo babenza lezi ivumo benga understand ukuthi la bangena khona bangena kuphi iproblem yenziwa amaKristu amaningi namhlanje amaKristu amaningi alibamba ivangeli ngokujabula uma sekufanele kuqala indaba yokuphila ivangeli bese bayaqala bathi I didn't sign for this yebo umuntu afuna ukuthi aphile impilo yakhe yakudala kodwa esenza isivumo noKristu akwazi phela ukuthi uzothi usunkosikazi womuntu bese ufuna ukuphila njengentombi engashadiwe ukugqoka kwakho kuyashintsha indlela interacta ngayo nabantu iyashintsha ukuthi manje wena kusena nezinto ongasayikhulumi usakhuluma indaba zokuthi wena manje uyashelwa awusawa exchange ama number akho wena namadoda ngoba wena sowenza isivumo sokuthi nensizwa owayikhetha ukuthi izoba indoda yakho uma uzonika lokhu inumber yakho unkosikazi womuntu unika umuntu owazi kahle ukuthi uyakushela umnikelana uthi akenze njani yilento enziwa amaKristu amaningi namhlanje asanika usathane inamba azikahle ukuthi usathane uyawashela abanye bagcina ngokumnika inamba basalala nayo sathane zona zofeba ukulala nosathane amanga namagqubu nenhlebo kusekulala no ifellowship nosathane the term ukulala fellowship ukuba munye ukwazana naye iyavela ke imphumela bayavela abantwana bayavela amachwane ayaziyavela ithelo zokuthi lo muntu yebo wasenza isivumo noNkulunkulu kodwa ingane akusize zikaNkulunkulu Inikizwi lithi bavuma ukuthi bayamazi uNkulunkulu kepha bayamphika ngemisebenzi yabo bengabanyanyikayo nabangalaleliyo nabenze njani abangalaleliyo balalele laba to obey but disobedient yini ke labangayilaleli shothi abalaleli noma sebekhuzwa ngoba phela kufanele balalele mangabe kuthiwa la kwaKristu kuphilwa kanje kuhanjwa kanje but disobedient dabangayilaleli yizwi likaNkulunkulu imbewu engapheliyo okuyiyona umuntu azalwa ngayo uma sibizwa ngezwi ngathi lokushunyayezwa sibizwa uNkulunkulu ngembewu yakhe engapheliyo esibizele ekutheni sizoba ngabantwana bakhe sizoba ngamadodana akhe sizomlalela entandweni yakhe ngoba amadodana endoda ethize enza intando yaleyo ndoda indoda iza nemithetho yayo kwayo
ithi lokho angufuni lokho ngiyakufuna ezami ingane zokukhula kanje ezami ingane zokwenza kanje ingane nengane yakulowo muzi kufanele ithathe ini lelo lizwi uma sivuma uJesu Kristu siyenziwa amadodana noma abantwana bakaNkuluNkulu ngezwi likaNkuluNkulu manje sesizophila ngezwi likaNkuluNkulu ila khona ukuvela kokwenza intando kaNkuluNkulu kokuyenza hayi lokuyimemeza okwenza intando okuvela khona so yilabo elithizwe abayilaleli izwi likaNkuluNkulu abayilaleli into uNkuluNkulu angayifuni kakhulu ukungalalelwa into eyenzeka ensimini yase-Eden umuntu ezokuwa umuntu akalalelanga izwi likaNkuluNkulu and from that day kwangena lembewu yokungalaleli kwayiyona lembewu ebusayo kusukela kuAdam kuya kuMose kuze kufika uKristu lembewu uma ifika noma wonke umuntu mezalwa bezalwe nalembewu yokungalaleli izwi likaSathane ngoba izwi likaSathane latshalwa kubani kuEve uma uSathane efike ekhuluma ilokunjani izwi lalimele nezwi kaNkuluNkulu wayitshala imbewu right so lo mbewu ke yeza generation after generations kwaze kwafika isikhathi sikaKristu uKristu uza uvele ezulwini njengembewu yokulalela manje ukuthi bonke abazomukela uKristu Jesu bazoba nani nembewu yokulalela uNkulunkulu right so now lithi izwi laNkulunkulu laba banjani bayamphika uNkulunkulu ngemisebenzi yabo abangalaleliyo futhi imisebenzi iveza ukuthi izwi laNkulunkulu abalifuni futhi abalenzi bese lithi laphana ke maliqhubeka lithi nasemsebenzini yonke emihle kabasizi lutho abazalwane abantu abadalelwe imisebenzi emihle uNkulunkulu ayimisa ngaphambili asiyekuyona nceko Ephesians 2 verse 10 akekho umzalwane obizela ukuthi azocula akekho umzalwane obizela ukuthi kuzothiwa wena uzongena ezulwini ngokucula kunemisebenzi ekhona la ekholweni lento abazalwana abaningi namhlanje abangayifuni ngifuna abazalwane bagade lezi zifundiso ehambile zakwenza itheology bese ebuya yakhohlisa abantu isifundo esiphilayo namhlanje sibizwa ngokuthiwa ireligion isifundo nje esiphilayo namhlanje abona nje isifundo esithatha umuntu simise kuNkulunkulu ilokwe religion bathi lezi zifundiswa zithi leso sifundo ireligion isifundo esiphilayo lezi zifundiswa ezenza itheology zamagama laba abantu abashumayela amagama bathi religion uma nje wakhuluma ngendaba ukuthi kuNkulunkulu ugqoka kahle bathi ku religion uma wakhuluma ngoNkulunkulu ngokuthi kuNkulunkulu kunendlela ethile kufanele sibehave ngayo elindele uNkulunkulu pertinent bathi ku religion bakithi ngoba yonke into umsebenzi omuhle enkosini bayichitha egameni lokuthi religion ngokunga understand nakhona njalo ukuthi yini religion futhi aba understand ukuthi yini religion nje egameni simple lisheze enkolo iChristianity nje ireligion ngikhathale ngaqhamuka muphi umzalwane ofuna ukuyichaza lento athi yebo ngayichaza ukuthi but ireligion ehlukile kunamaveli ihlukile kodwa nje ezenkolo uma ukhuluma ngeChristianity ene thina njengabazalwana abakhula kuKristu Jesu singama Christians sikwiChristianity ngeke ngezomunye nje nceke ngiyakuthanda ukudlula kule ethi yena sephumile kuChristianity akwazi ukuphuma kuChristianity bethu ba kuKristu mawusuphumile kweChristianity then sewukuphi uthi ngeke ngahlangana nenkulumo enjalo uthi vele igama leChristianity alikho eBhayibhelini ubani ongakwazi ukuthi alikho eBhayibhelini but amaKristu wonke akuChristianity inkolo yobuKristu iChristianity phela sisiKristu we are creatures of logic thina so kunezinto noma zingabhalanga ngaphansi kodwa masikhuluma ngazo ziyawakha umqondo ngiyazwa athi ngithini kanti futhi kwizenzo ke nje kwashiwo kwathiwa kushuthi sesobizana ukuthi singama Christians but yena ukukhalela uChristianity angimase okay ukhalela nje lo nithi ukuthi iChristianity ayike eBhayibhelini okay iformula ethu eyithi ayike manje asikwazi ke manje singasebenzisa amagama ukhanda amagama ngokwakhe abantu laba bahlakaniphe ukundlula abazana bahamba phambi kwethu ilezi zifundiso ukuthi abazana bayabheke
ngoba zonke lezi zinto abayishumayela ayisizimuntu yonke le nto le ukuthi uzohamba ufundisa abantu ukuthi yasikho ku-Christianity izinto nje ezi-useless zonke lezo. Into ebalulekile ukuthi umukele uJesu njengenkosi nomsindisi bese isenzo sakho siyashintsha. Ake sifundekela nciko ngakhuluma kakhulu Ephesians 2 verse 10 ngokuba singumsebenzi wakhe kuKristu Jesu sidalelwe imisebenzi emihle ayilungisela ngaphambili uNkulunkulu ukuba sihambe kuyo. Thina singumsebenzi wakhe uNkulunkulu kuyo uKristu Jesu. Ngaleyo nje imystery ngokwayo. uNkulunkulu uma ezosebenza umuntu akamsebenzi umuntu kumuntu kuye. Awuphinde futhi uma uNkulunkulu esebenza umuntu selungisa umuntu akamsebenzi umuntu kuye. Okay. Umuntu mayizosebenza kuqala fanele afake kuKristu Jesu emzimbeni. Yes. Ngoba umzimba kaKristu ibandla. That is why ubandla lilokhunjana ibandla libizwa ngomzimba. Yes. So lo mzimba uNkulunkulu awukawuthatha wenyama ulibandla. So wonke umuntu ozokholwa kuJesu Kristu waqala wathi ngiyakholwa kuJesu njengenkosi nomsindisi uyathathwa wena umzimba wakho ufake kuKristu Jesu bese uba ligatsha emzimbeni ehlahleni somvini. Ila khona uNkulunkulu aqala ukusebenza khona kumuntu ingakho uNkulunkulu engekho umuntu ozoyezulwini engazani noJesu Kristu because before uNkulunkulu ezokwenza umsebenzi kumuntu wonke into entumuntu kufanele eqala umuntu avume uJesu ngokuvuma uJesu uyathathwa ufake kuye ube ligatsha kwesihlahla somvini. Okuyisona sona. Ingakho uJesu Kristu mekhuluma ethi ubaba ungumlimi, ubani olimayo, ubani osebenzayo, otshalayo, ubani olimayo, ubani okofulayo, ubani okhathayo, uNkulunkulu uqobo. Umzimba lo ayokhiphile yumvino uwona wona ngoba yila kwenziwa khona umsebenzi wokubuyisana owadatshulwa ukuze abantu bazothola ini insindiso kwaphuma khona nani negazi. Ilona mvino uwona wona ababonke abayokholwa bayoba amagatsha bese ethi ke kulamagatsha kubhekwa into eyodwa kubhekwa ithela akubhekwa ukuthi usegatsheni usemvinini. uNkulunkulu ufuna ithela ingakethi lamagatsha angatheli thuba bewanquma wenze njani afake ezulwini. Ila item khona ke la ithi kuvela khona item le ukuthi inkunzi esihoga wazana abangayifuna namhlanje cha soba izinkunzi esihogo masingatheli bese lithi lawathelayo uNkulunkulu wenze njani uyawapruna yawahlunga kuthathele kakhulu bese ethi uJesu Kristu mayeqede lathi thelani ithela ngoba ubaba uyadunyiswa ngalokho. uNkulunkulu akadunyiswa ngokuthi sibize utshenje inkosi nomsindisi kodwa udunyiswa ngokuthi siya ngathi izenzo zethu ziyakufakazela ukuthi uJesu Kristu uyinkosi kuthini. Yes. Hey. Ithelo kwezikamoya so ithinta nazikhona kwincwadi naGalatians. Why kuthiwa ithelo zikamoya? Because izwi likaNkulunkulu uma lifika njengembewu livusa ini levusa umoya. Ake sifunde nje nezinto eziningi kakhulu. Lapha ku1 asizo 1 to 10 kuyo lencwadi Ephesians chapter 1 u2 verse 1 verse 1 okay. Uniphilisile nani nanifile ngeziphambeko nangezono zenu enani kade nihamba kuzo ngokwendlela yalelizwe ngokombuso wamandla omkhathi ongumoya osasebenza kubantwana bokungalaleli. Bonke abantu abangalaleli kubo kusebenza umoya wani wombuso wamandla omkhathi bahamba ngokwendlela lelizwe. Kodwa ngifuna siandalana amazwi athi uniphilisile nani likhuluma ngathi phela thina ivangeli sithola siphila ngini but why list us feel malizothi uniphilisile nani kodwa sasiphila because ngale kwelika moya sikhulumile ngayo last time sikhuluma la kunento ebhekwayo kuze kuzothi umuntu wenze njani uyaphila yini ke efika kuthina bese siyaphiliswa izwi likaNkulunkulu imbewu nakho ke yasezulwini ifika iphilise bani iphilisa umuntu kamoya. Uma ke lo muntu waphila lo muntu urigadwa njengehlahla. Uma izwi lifika livuse umoya kuwe kumoya kaNkulunkulu bese kuphila wona kubusa wona lo moya urigadwa njengehlahla ngoba kusuke kungenizwe eliyini eliyimbewu bese kuwo lo moya sekuzovela inithelo lezi ebizwa ngokuthiwa ithelo zika moya. Ufuna ngalokhunjani emphasize igama elithi ithelo zika moya. Okay, hayi ithelo zomuntu enyama ithelo zakhe ini umoya ubusuthela manje ngoba urigadwa njengehlahla esenziwa esitshalwe yini yizwe eliyini elumoya. Ingalo lencwadi ithi uniphilisile nani enanifile niphiliswe ngani niphiliswe ngoKristu. uKristu yini uyizwi likaNkulunkulu elabonakaliswa
Yes. Christ is the word of God that manifested, labonakaliswa, laphathwa, lathintwa, laba inyama. Hey. Lizwi wayekhona qaleni, wayekuye uNkulunkulu, enguye ulizwi waba yiyo inyama, manifested, the word manifested, the word of God became flesh, manifest, laphatheka, labanjwa, labonakala, izwi likaNkulunkulu. Yebo. So yilo lelo lizwe lenza umsebenzi kithi thina njengabantu, lenza umsebenzi kumuntu kamoya wayefile. Yes. Na uma ufunda incwadi kaJohn 1:4 lithi ukuphila kwakukuye, ukuphila kwakungukukhanya kwabantu. Yena loyo lizwi wayeyini? Wayokuphila. Kodwa ukukhanya kwani? Kwabantu. Uma kufika izwi likaNkulunkulu liletha ukukhanya, ila khona izinto obuzenza ngendlela yaleli lizwe obusuyayiyeka khona. Yes. Bese uyaphuma ekutheni wenza izinto ngendlela yaleli lizwe nangombuso wamandla omkhathi. Yeah. Ila ukuphila okuvela khona kuthiwa usuphilisiwe manje ngoba usenza izinto ngendlela yaleli lizwe futhi awusalaleli umbuso wamandla omkhathi, awusesiya umntwana wokungalaleli, usuyalalela manje ngoba izwi kaNkulunkulu seliyaphila kuwe lenza umsebenzi ukuthi intando kaNkulunkulu mayenzeke kuwe. Oh yes. Lento yonke yenzeka kumoya, kuvusa umoya, uvuswa ngani? Ngezwe yini, elizwe liyini elumoya. Umoya kwalona, yes. Yes, kodwa liyimbewu. Izwi kaNkulunkulu eze ukuzotshalwa kumoya. Umoya kaNkulunkulu uphila kumoya wethu. Ila khona izwi livela khona thina singabantwana bakaNkulunkulu. Ngoba sizalwa ngomoya. Yes. Athi uJesu Kristu kuzalwa umoya kuyini? Kumoya. Ya, sizalwa ngomoya ngezwi, izwi kaNkulunkulu umoya. Lizala ini umoya kithi lo wawufile. Yes. Wona ufika uzala bese kuba ukuvuka lo. Ukuzalwa kabusha kuvela lapha, sizalwa kabusha kumoya. Hayi inyama iyaqhubeka iziguge, if kodwa kumoya sizalwa kabusha. Yeah, siyaphinda sizalwe futhi ngoba lokhu yakuzalwa okudalwa kwafa. Safa ensimini yaseEden, safa noyise wethu bani uAdam. uJesu Kristu uzela ukuthi azosizala kabusha ngoba sasesifile. Masimukela uJesu Kristu siyazalwa. Sizalwa uNkulunkulu kabusha ukuze kuzosebenza manje izwi likaNkulunkulu. Ake ngichaze kanje lento. Uma uNkulunkulu eza kuAdam ensimini yaseEden, yes, ezothi uAdam konke lokho kubonayo kungokwakho kuhle. Kodwa ngiyacela ungasidli, noma ngisho ukuthi ngiyacela ke phela sengiyakufaka nje. Ungasidli ihlahla sokwazi ukuhle nokubi. Yes. Mhla wasidla uzokufa. uNkulunkulu wayezotshela uAdam ukuthi wena umuntu usemfanekisweni wami. Awuyukuphila ngezinto ezidliwayo zigcwalisa isisu. Yes. Kodwa ngezathu ukuthi usemfanekisweni wami umoya. Uzophila ngomoya. Yes. Futhi uzophila ngezwi. Awuphili ngezinto ezibonwayo. Yes. Awuphili ngemfundo, awuphili ngemali. Awuphili ngencebo. Awuphili ngobaba, sinkwa lesodlayo, kodwa uphila ngezwi ngoba umuntu usemfanekisweni wami. Asikho phela isidalwa esisemfanekisweni kaNkulunkulu. Ngaphandle komuntu. So umeza ensimini yaseEden ezotshela uAdam lonto wayezomtshela lonto ukuthi wena ukuphila kwakho kusezwini. Akukho ekutheni unezinto eziningi kangakanani. Akukho ekutheni ufunde kangakanani. Akukho ekutheni udume kangakanani abantu abaningi moqhamuka babenzani bayakujabulela. Kusekutheni uyalalela inizwi. Ingalethi mhla wasidla uzokufa. Kodwa uma ungabe ungasidli uzophila. Shothi uma wenza lento engiyishoyo ukuthi ungasidli uzophila. Kodwa uma ngabe wenza lento engiyishoyo elokhu phambanisa lento elokhu njani engiyishoyo uzofa. Wayekhuluma nomoya engakhulumi nenyama, uNkulunkulu inyama imuzwa. Yeah. Wayekhuluma nomuntu osemfanekisweni wakhe, ekhuluma nomoya. Ukuthi wena uphili ngalezi zinto ngoba usimvelo yalezi zinto. Right? Siyayazi ke ihistory yale nto ukuthi umuntu wasidla wafa. Kodwa simbona uNkulunkulu ephethe amabhokisi amabili ngoba wakungafanga lo muntu kwakungahlukananga inyama nomphefumulo. Wafa umuntu kamoya. Elithizwe kaNkulunkulu ukuphila kwakukuye. Lokho kuphilako kwalowo muntu akukho kwenye indawo. Phila komuntu kamoya akukho kwenye indawo. Kukuye uKristu uJesu. There is why kwadingeka uJesu ukuthi aphinde ehle ezovusa lo muntu. Yes. Sezomvusa usekuphi manje sekhona enyameni. There is why kwamele uthatha inyama ngoba wayeze kulomuntu wayekuyinyama. Yes. Ngakizwe uNkulunkulu ukuthi lo wahlula umthetho ngokungencane ngenxa yani yenyama unqa ubuthatha benyama lisho uNkulunkulu wakwenze kuthiwe njani wathuma indodana yakhe ifana nenyama yesono. Yes. Nangenxa yesono walahla isono enyameni.
ngakhuluma kusi mangathiwa ngikhuluma ngalo kodwa into eyenzeka lapha ile Yes. ukuthi ensimini yase-Eden wafa umuntu kamoya Yeah. right uJesu Kristu mayeza uzomvusa uma ke lo muntu esevukile noma sesenza isivumo sokuthi lokuphila siyakuthatha siyazalwa kabusha Yeah. senza isivumo kunemisebenzi ekumele ivele ifakazela ukuthi nasesizidalwe ezintsha umuntu kamoya seyaphila kithi eseholwa yini izwi likaNkuluNkulu ephila ngokwentando kamoya oyingcwele hlala kuwo now izwi laphana lithi ku10 ngokuba singumsebenzi wakhe uKristu Jesu bengisachaza leyo nto singumsebenzi wakhe uNkulunkulu kuye hayi kwenye indawo uNkulunkulu akawenza umsebenzi womuntu akamsebenzi noma ngabe umlungu noma ngabe umJuda there is why bonke abantu abayokufa bengazani noJesu Kristu baye esihogweni straight yebo kunjalo because uNkulunkulu akawenzanga umsebenzi wakhe kulabo bantu uma ufe emhlabeni ungazange wamthabatha uJesu njengenkosi nomsindisi uNkulunkulu akawenzanga umsebenzi wakhe kuwe awunako ukulunga kaNkulunkulu okuvela ezulwini yes angeke kuzungene ezulwini yes ngoba kwafanele ukuthi usesemhlabeni uvumele uNkulunkulu enze umsebenzi wakhe lithi izwi likaNkulunkulu lo msebenzi wenza kumuntu ekuye uKristu Jesu lithi singumsebenzi wakhe thina uNkulunkulu kuye kuKristu Jesu bese sithi sidalelwe imisebenzi enjani emihle asidalelwanga ezinye izinto asidalelwanga uzothi nje uJesu Kristu inkosi sadalelwa imisebenzi emihle the question is imiphi lemisebenzi emihle sayichaza sengihamba nje lapho ngiyagcizelela sidalelwe yona uma uNkulunkulu esebenza ngale sidala usidalela imisebenzi emihle yokuyeka ubufebe yokuyeka amagqubu nenzondo nomona namanga yes nokuphinga sidalelwe lo msebenzi sesiyayiyeka manje imisebenzi emibi sizothatha imisebenzi emihle yokulunga uNkulunkulu esidala usidalela lo msebenzi asizi lo msebenzi esuka nini wenza nini ithi sidalelwe imisebenzi emihle ayelungisela ngaphambili uNkulunkulu kuba sihambe kuyo thina siyahamba kuyo lo msebenzi yes uma nje umuntu kuthiwa uzalwa kabusha usuke ezalwa kabusha uthi azohamba emsebenzini emihle uNkulunkulu ayilungisela ngaphambili ikhona iyaziwa abazalwane bayayazi inkinga singenelwe ngabazalwane ababi imbewu kaSathane efuna ukuzodukisa indlela yokulunga bezophambanisa indlela yeqiniso kwangena labafundisi bamanga abafundisa izinto ezingesizo befundisa kabi khuluma amazwi aludwadwa abasayikhuluma lento le sakhulunywa le ayisakhulunywa lento yanje ngesilungu nje futhi nje which God prepared beforehand that we should walk in them kusho ukuthi phambilini kwakuvele kulungisisiwe ukuthi kufanele sihambe kanje kodwa ngenxa yesono sashifta sahamba ngenye indlela mase sesibuya siza kuJesu Kristu sesibuyela ke manje kule yanto ayevele iprepareile phambilini fanele sihambe ngalendlela yes before umuntu ezofaka sakhuluma ngalento uma umuntu ezofakwa emhlabeni kwaqala kwafaka ukuphila kwakhe zanga lethu umuntu emhlabeni ukuphila kwakhe kungekho indlela ukuthi kufanele ahambe kanjani uma uNkulunkulu ethi makube khona ukukhanya efaka ukuphila komuntu ngoba lithi izwi kaNkulunkulu ukukhanya okuye ukukhanya okuphila kwabantu wayengafaki ilanga ngesuku lokuqala wayefaka ukuphila kwabantu ngoba umhlaba mayewenza wayenzela umuntu so uNkulunkulu azange amenze umuntu engazi ukuthi umuntu uzophila kanjani wayembekela ukuthi la emhlabeni umuntu uzophila indlela yokukhanya uzophila ngokukhanya izwi likaNkulunkulu liyikukhanya ukukhanya uJesu Kristu mina ngisibani seza uJesu Kristu yini izwi likaNkulunkulu right lo moya okuwe umoya kaNkulunkulu ukukhanya ngoba uNkulunkulu yini ukukhanya yebo 1 John chapter 5 mengaphosisa uverse 5 usho njalo uNkulunkulu uyikukhanya yeah so lento isakhuluma ngani ikhuluma ngento eyodwa ukuthi umuntu akathi lokhunjani efike emhlabeni afike uNkulunkulu engamlungiselanga lutho usuke nendlela ayibekile ukuthi ngifuna ukuphila kanje yila abantu abawa khona balahlekelwa indlela yokuphila yebo balahlekelwa abantu indlela yani yokuphila balahlekelwa ukukhanya base behamba ngani ngokwentando yenyama mhlawumbe esithi ukufunda nje lencwadi le ngoba iyachaza okuningi ziningi izinto ezichazwa lencwadi mayelana nalo ndaba ithi umpilisile nani enanifile
ngeziphambeko nangezono zenu. Now into evezwayo la isono nesiphambeko siyambulala umuntu. Yini isono kweqa umthetho. Umthetho mukaNkulunkulu. Abanye abazwana bathi umthetho awusekho kithina sikhola bayekhohlisa. Umthetho ukhona. Usasekhona, yes. Kunento encane mhlawumbe uyibambe ngesandla le. Kunento ebizwa ngokuthiwa umthetho wokukholwa. Asilaphana I think incwadi yaMaroma 3. Ithi ngakho kuphi ukuzibonga na? Kuvalelwe ngaphandle ngamthetho omuni na? Ithi ngomsebenzi na ithi qha kodwa ngomthetho wokukholwa 27. Yebona 3 ngiyayibona ithi ngakho kuphi ukuzibonga na? Kuvalelwe ngaphandle ngamthetho omuni na? Ngomsebenzi na? Qha kodwa ngomthetho wokukholwa. Kukhona umthetho wokukholwa. Akukho umthetho wokukholwa kuphela. Lo mthetho noma ibe kanje, lo mthetho wokukholwa ungumthetho kamoya wokuphila. Asiye kuye futhi incwadi yaMaroma. Incwadi yaMaroma ikhuluma kakhulu ngomthetho. Yes. Maroma 8. Ngisoqala nje ku verse 2. Ithi ngokuba umthetho kamoya wokuphila okuKristu Jesu ungikhulile emthethweni wesono nokufa. Kunomthetho kamoya wokuphila. Umthetho nje osekhona kumzalwane. There is why abantu bayohlulelwa ngokuthi bayaphila njengabantu ababengenamthetho. I-Antichrist umuntu ongenamthetho. Yes. Right? Yeah. Abazalwane balahlekelwe umthetho kaNkulunkulu wokukholwa, balahlekelwa umthetho kamoya wani wokuphila. Umthetho kamoya wokuphila okuKristu Jesu. Kunomthetho kamoya wokuphila. Ake siye nala. Le ngizoqala nje ku22 Jakobe 1 verse 22. Hloko ngesithanda la sithi uzitholile nciko. Ngitholile uJames. Kunesihloko lapha kuyami ku19 ithi ukuyala ngokukholwa okunezenzo. Okay. Uyayibona le. Kukhona ukukholwa okungenazenzo lethi izwi laNkulunkulu kufile. Uma ukukholwa kungenase senzo kufile. Like ime doers. Yeah, basizo hearers only. Yeah, sizo ku22 isho lokho. Ku22. Ithi bani ngabalenzayo izwi. Ningabi ngabalizwayo kuphela. Nisikhohlisa. Uzo umuntu mangabe izwi likaNkulunkulu elizwa engalenzi wayikhohlisa. Baningi abayokuma phambi kaNkulunkulu ngalelalanga bezikhohlisile. Ngoba izwi likaNkulunkulu lazela ukuthi lisiyekise isono, lisikhuze esonweni. Ingakho kuyizwi elisikhipayo ekufeni, lisikhipa kanjani bese lezivusela kuphi ekuphileni. Lisikhipa ngokuthi lisiyekise izono. Ithi uniphilisile nani kade njani nifile ngesiphambeko nangezono. Isono siyambulala umuntu, isiphambeko siyambulala. Kodwa izwi lasikhiphe ekufeni ngokuthi njani lisiyekise lezi zinto. Yes. Bese sihlenzisa intando kaNkulunkulu. Intando kaNkulunkulu. Ngizwa kahle. Manje mangabe sithi sidona sikhishwe ekufeni kodwa sisazenza izinto zokufa, sikhishwe kanjani? Akushutha asikaphumi. Asikakhishwe. Yes. So mase ethi lapha u23 ngokuba uma umuntu engoluzwayo izwi engesiyo lenzayo lo ufana nomuntu obuka ubuso bakhe bemvele esibukweni. 24 ngokuba uyazibuka amuke akhohle masinyane ukuthi wayengunjani. Yebo indaba umuntu ongazazi lo. Yeah. Umuntu nje ohlezi ngaso sonke isikhathi efuna hleze ekhunjuzwa. Umuntu ozwa izwi likaNkulunkulu angalenzi. Leso akunamakrestu manje afana agadwe nangokugqoka. Ngoba abantu abangazazi. Abantu afana bagadwe ezonweni zobufebe, zokuphinga. Abantu abangazazi umuntu athi nguJesu, uyathi umuntu uJesu inkosi nomsindisi kimi. Kodwa wenza izinto eziphambene nali akazazi. Noma ebuka uyalibhekisa ukuthi izwi leyikhuza lento mayihamba yini uyayenza because akazazi ukuthi ubani. Asizwe ku25 kepha ubukisisa emthethweni opheleleyo wenkululeko nohlala kuwo engesiyo ozwayo nje akhohlwe kodwa engonjani ongowenzayo ithi asebenze lo uza kuba ngobusisiweyo ekwenzeni kwakhe. Now obukisisa kuphi? Apho obukisisa emthethweni. Umthetho ukhona. Yini yizwi likaNkulunkulu umthetho. Izwi likaNkulunkulu liyiwo umthetho. Liwumthetho wokukholwa, lingumthetho kamoya wokuphila. Izwi likaNkulunkulu uma lisitshela lithi don't do. Izwi likaNkulunkulu lisasho don't do. Yes. Aphindisele kubi ngokubi. Yebo lisasho. Yebo. Zondano kwenyanyeni okubi nibambesise
nibambelele kokuhle nikubambisise okuhle yes izwi laNkulunkulu lisho njalo lo umthetho njengoba lisho lezi zinto lo umthetho izwi laNkulunkulu yep. So uma sizenza lezo zinto sipractice umthetho kaNkulunkulu sipractice umthetho kaMoya wokuphila sipractice umthetho wokukholwa yes lithi izwi laNkulunkulu leyo lo umthetho njani obukisisa emthethweni opheleleyo ini izwi laNkulunkulu yes bese senze njani umthetho opheleleyo wenkululeko nohlala kuwo sihlale kuwo engasiye njani ozwayo nje akhohlwe lithi loyo uyakubusiswa ekwenzeni kwakhe yes abantu abayobusiswa okuyofika ngale ezulwini mabengena thiwa welcome home my blessed one abantu abayothatha izwi likaNkulunkulu bese beyalenza yeah abantu abayofike babusiswe uNkulunkulu abantu emhlabeni abayophila ngokwezwi likaNkulunkulu yebo siba abantu nje ababehambe bememeza etradini abaningi abantu abamemeza etradini siba abantu abayosonta behamba bethi mina ngangiya esontweni every Sunday bayisho lutho lonto mangabungayo uyo okay mawuya usukuyelana ukuyobhadala amathikiti because abazana bayibuze lembuzo ukuthi ngcwatshwe kube nomfundisi ngosuku lokungcwatshwa ukusiza ngani abantu ngasebeleze lezo zinto nje kanti kunendaba lapha efihlakele iyo lokhuluma ngayo sifanele ukuthatha nature kaNkulunkulu inature kaNkulunkulu sireceive ngokuthi accept izwi bese liphila kithi liguqule isimo sethu ngokuba yenziwe ibentsha yebo ingqondo singahambi ngalendlela lelizwe indlela lelizwe sithathwa sihamba ngayo yes qiniso sishunyayezwa kuyo kuthiwa masuke kuyo abazona namhlanje abafuna ukusuka endleleni lelizwe bafuna ukuthatha umuntu athi uJesu inkosi njengonomsindisi empilo kodwa endleleni lelizwe akafuni ukusuka akengiyela ncike angakhulumi ngalezi thelo kodwa zikhona abazenibala ake siye lapha ncike incwadini kaLuka okay uthi uverse 46 ningibizelani ngokuthi inkosi ningakwenze engikushoyo na yilowo nalowo oza kimi ezwe amazwi ami awenze ngonikhombisa lowo afana naye eyizwe indaba ufana nomuntu owakha indlu wemba washonisa wabeka isisekelo edwaleni ekufikweni kwezikhukhula kwezikhukhula umfula wayishaya leyo ndlu kepha wawunginamandla okuyinyakazisa ngokuba yayakhiwe kahle umuntu ozwa amazwi kaJesu Kristu ufana nomuntu owakha indlu yakhe kahle owezwayo awenze ufana nomuntu owakha indlu yakhe kahle yes na umbuzo uthi ningibizelani ukuthi inkosi engikushoyo ningakwenzi na so uma sibiza uJesu sithi uyinkosi we are making him ngathini we are just calling we are giving him a title let me put it that way yes kodwa masenza lokho akushoyo simenza inkosi empilweni zethu okay uJesu Kristu wenziwa inkosi empilweni zethu ngokwenza izwi lakhe kodwa uma simbiza inkosi singakwenza akushoyo we are only giving him a title yeah yes we are only giving him a title ukuthi ayi inkosi wena futhi kufanele ubukhosi noma sikhuleka singazisho nebongelo ukuthi inkosi uphakeme ufanele wena ohlale ekukhanyeni la kungakhosaze kwasondela khona umuntu wena inkosi yamakhosi wena mbuso wamabuso wena lizwi likaNkuluNkulu wena dwala lensindiso yethu kulungile kuhle siyambongela but asingene ezulwini ngokubongela uJesu kumele senze siyongena ezulwini ngokuthi senze izwi lakhe asambe siyofuna intando uthini sengiphinda lento ngizazi ukule channel sengiphinda kwesingaki lento kodwa uNkulunkulu uthanga letha abantu bakhe kuye ayiphindwe enabantu bayongena ezulwini ngentando intando kwenza izwi imisebenzi emihle yes sekukumemeza wamasonto egcwele kangaka nje kulahleke ilukhunjana intando kaNkulunkulu zingasatholakali izithelo zikamoya kubantu denza ukuthi singatholakali izithelo zikamoya kubantu is because imbewu yes kwafika inyoni
Oh yeah. Ithe imbewu itshaliwe zayithatha. Imbewu eningi ke namhlanje itholile indawo. Yeah. Eningi bese abantu besaqhubeka nokukholwa. Kodwa ithe mayithola kwasho ukuthi itshalwe endaweni enameva. Siphithiphithi. Yachaza incwadi thina meva ithi imnako nencebo yangalesi sikhathi yakuleli lizwe. Abantu abaningi imbewu impela iwile lesisaqhubeka sikholwa kodwa simkhonza uNkulunkulu nameva. Sinake kakhulu izwi likhona. Yes. No impela uyaphila kodwa ngeke ithele ngoba iminyaniswe imnako yezwe. Sifuna izinto, sifuna imishado, sifuna izimoto, sifuna izindlu. Hey, sinake kakhulu ukuphila kwangalesi sikhathi sakhohlwa ukuthi into eyifunayo uNkulunkulu ufuna ithelo. Ibe sithi enye imbewu yawela emhlabathini omuhle. Asiyathela. Thela. Underline akhe. uNkulunkulu ufuna ukuthela. uJesu Kristu mayebona isihlahla somkhiwane singatheli kuyisikhathi sokuthela wasiqalekisa. Akasifuni uNkulunkulu akalifuni uJesu Kristu igatshe lizoba kuye lingatheli. Yebo. Hey. Funa ithelo. uNkulunkulu ufuna ithelo. Yini ithelo imisebenzi emihle. Sizokhuluma nganamhlanje sivese. Naku lapha ku Matthew 7. Le ngiyishumayela lenyo sengene egodini. Ngoba yiyo uNkulunkulu into ayifunayo kubantu. uNkulunkulu ufuna abantu abazoba nenature yakhe. Mangithi nature ngikhuluma ngilokhunjana ngisebenzisa leli term loosely. Abazoba nemvelo yakhe. Abazoba necharacter yakhe. Yes. Akusiba abantu esothi masibabona bagoqe izandla bathi amen nceko. Abantu abayokwenza intando kaNkulunkulu. Abantu bacabanga ukuthi makukhulunywa ngoNkulunkulu kukhulunywa ngoyebo se. uNkulunkulu akasiyo leyo. Hlasa mbona uNkulunkulu. Cula mnandi ushongele ngoba athi ngalelo langa amehlo akhe abefana namalanga. Owambona. Elithizwe kaNkulunkulu wayehlala nasesifubeni sakhe acamele kuyena uJob kodwa mase simbone sengale uJesu Kristu lithi wawa njengomfili wafaint. Amthinta ekhanda mbeka isandla athi ungasabi ncike yami. Beka bengifile kodwa manje ngiyaphila kuze kube ngunapha. uJesu Kristu ngale akasilento esicabanga inkinga ngabantu banamhlanje abatsheliwe ngoJesu wempela. Yebo. uJesu onentukuthelo futhi intukuthelo yakho when it is kindled no one can face it. Batshelwe ngalo Jesu unana the baby Jesus, the darling Jesus, not the Jesus who has wrath. Mabetshelwa uNkulunkulu bacabanga ikhehle lisemkhathini abantu elivuma yonke into. There is why abantu benginako ukumesaba. Yini wesaba uNkulunkulu? Ukudeda kokubi. Abamsaba abantu banamhlanje uNkulunkulu. Bacabanga bongena ezulwini nezona uNkulunkulu yasenyanya isono. There is why kwancamela ukuthi ngingafa indodana yakhe emthini wehlazo siphambana ngoba uNkulunkulu yasenyanya isono. Yebo. Ezobisana nento ayinyanyayo. Yes. Mhlawumbe before ngingene kulento uNkulunkulu wangitshela enye into futhi ezembula kumina kodwa ke lapha ngizange ngibone uJesu ngabona omunye umfo angeze umbiza ngegama lakhe. Yes. I think it's 2 months ago. Umfo wayengakholwa kodwa umuntu wahamba ngangithanda kakhulu ukushumayela ku Facebook. Okay. Wayazi umlayezo ngoba mina ngingashumayela isikhathi esithi every day bengibhala umlayezo ku Facebook. So ngihlangane naye le phupho leniqala phakathi nje. So ngihlangane naye ke lo mfo. Mangihlangana naye ngibuza ngoba lo mfo washona yini indaba ngimbona la. Bese nje kufika kimi ukuthi ngimbuza ukuthi awungitshela unjani uJesu ezulwini. Athi hayi uJesu right kakhulu. Bese ngithi ngingazi nenze ukuthi ngihlukanise uJesu noJehova. uJehova yena ngathi ngabuze nje kanjalo. Bese ethi hayi naye ukhona uright. Bese ngithi kuyena uyabona lezi zinto engangizisho ku Facebook ukuthi ngangiqinisile athi hey zaziqinisa impela. Awuqinisile impela. Bese ekhuluma amanye amazwi engingawazwanga athi into efana nale bese ethi uJehova. Bese ngimina uphinde lento esho ngikuzwa. Bese ethi yena embusweni kaJehova ayikho into kaJezebel eyongena. Washo njalo. Ayikho into kaJezebel eyongena embusweni kaJehova. So it was before kuvela indaba kaEniko. Angimali uNkulunkulu wangiprepare ngayo indaba kaEniko noma wenze njalo. Ukuthi mayifika ngoba nami yakaqala ngidida ngaze ngasizwa umoya ongcwele. So ngizama ukuthini? Lezi zinto uNkulunkulu angafuni. Asekhiphe nenceki zakhe ukuthi akafuni.
singakhohlisa nazi babushaba ngumnandi kanjani ukukhohlisa ngoba sisaphila zonke lezi zinto zimnandi ezinto zasezweni siphike uthi umuntu uthunywe uNkulunkulu uthazosikhuza ngoba esiqala uNkulunkulu akafuni oma fake and mangishumayela lo mlayezo kakhulu dala ku Facebook ngangivuka nje abanye phela bazi bangidelete oma fake eyelashes o makeup uNkulunkulu akayifuni lezi zinto ngoba zinhlamba kuyena insult zonke lezo zinto abazana abalwelayo abanye bayothola isimanga mabefika ezulwini ngoba emabandleni abaningi abafundisi abaningi abasayishumayela bayasaba moyishumayela izinto abazana bayabaleka bathi wozo nje ugqoka kabi lokuthi abantu bagqoke iketi ezimfishane iketi ezibabambayo uNkulunkulu akayifuni le nto kubazalwane ngayifuni abazana bagqoke modestly abagqoke kahle right ngoba uNkulunkulu into ayifuna yileyo and umlayezo labazana abafundisi abasaba ukushumayela namhlanje banamhlanje ngiyawuthinta impela ngesibindi ngoba uNkulunkulu uthe angiletha abantu bakhe kuye hayi uthinta impela abafundisi basaba ukuluza membership iqiniso nje angena amabandla amaningi sekwaba ibusiness amabandla amaningi soba ngeke uthole ku business yomuntu ngoba ku business fanele kwenziwe imission kube nama goals kube nalento abayibiza ngani vision so yenza kanjani imali senza that's why into yezwe ilethe esontweni embusweni kaNkulunkulu kahle amabandla amaningi awasesiya amabandla kaNkulunkulu because ibandla kaNkulunkulu uzolibona ngani zobona ngezwi kaNkulunkulu ngacompromise yebo lithi uJesu Kristu mekhuluma uthi phezulu lelidwala ngokulakha ibandla lamthi amasanga esihoga wekulehlula alikho ibandla kaNkulunkulu eliyosayilo ba nomfundisi osaba ukukhuluma izwi njengalokhu linjalo noma engasala nemembe yodwa kulungile iqiniso ngoba kodwa kuseyibandla likaNkulunkulu noma ngabe imember lelo bandla lobiyodwa kodwa kuyoba kuseyibandla likaNkulunkulu amabandla amaningi awasiwo amabandla kaNkulunkulu ama-business amadoda futhi abafundisi bayilwela leyo nto ngoba basenandaba nombuso kaNkulunkulu owabo umbuso bezisu zabo nale moto abayidriver ezinamagama yebo lo imoto nezindlu ezinhle kodwa uNkulunkulu ufuna intando Matthew 7:21 asibo bonke abashoyo kimi ukuthi inkosi abayongena embusweni wezulu kuphela angifuna si-underline lamazwi athi kuphela wenza intando kaBaba osezulwini kuphela uJesu Kristu uNkulunkulu mayemkhipha emlethe emhlabeni wayemlethela ukuthi thina singabantu emhlabeni sikhona ukwenza intando yakhe esezulwini leswana umthandazo awufundisa awufundisa uJesu Kristu uthi Baba wethu osezulwini malingcolisa igama lakho umbuso wakho mawufike mayenziwe intando yakho emhlabeni njengalokho yenziwa kuphi uJesu mayelethwe emhlabeni ulethela ukuthi abantu ababehlulwa kwenza intando ababengaphile ekukhanyeni bephile ebumnyameni babaphume ebumnyameni beze ekukhanyeni bazokwenza intando ukukhanya ukhambe ekukhanyeni ukuphila ukukhanya ukwenza intando kaNkulunkulu osezulwini osemhlabeni lokho engathi ukuphila uNkulunkulu okungokwasezulwini akunika umuntu ukuthi akaphile ngake emhlabeni ayikaphumule vithoda sengilongirefera kuyo wayithola abazalwane kuyoqala ngivele yona masikhuluma ngokuphila uNkulunkulu intando insebenze emihle uNkulunkulu ayilungisa noma ayilungisela ngaphambili ukuthi sihambe kuyo athi mesidala ezizala kabusha athi manje senizohamba nina la nizohamba ngalendlela yebo so intando leyo asizwe ukuthi kupho kungasintando kodwa sicabanga abazana abaningi abacabanga ukuthi kuyintando noma abazana abacabanga ukuthi ezinye zezinto eziyothathwa into account uma kuzothi umuntu ngeke ufake ezulwini uthi abaningi bayakuthi kimi ngalolo suku Nkosi asiprofethanga yini ngegama lakho sakhipha amadimoni ngegama lakho senza imisebenzi eminingi yamandla ngegama lakho 3 things asiprofethanga yini ngegama lakho futhi ashumayelanga yini ngegama lakho ngoba uma sikhuluma ngegama lika Jesu Kristu kunokuprofeta phakathi yebo masithi nje akekho umuntu ongena ezulwini ngaphandle kaJesu linye igama linikiwe abantu siyaprofeta lapho into asazokwenzeka ukushumayela nokufundisa kunesiprofeto phakathi ngoba yinto esazokwenzeka sisho ngani ngizwi kaNkulunkulu nomprofeti uma ezoprofeta unikwa izwi lento asuke ekhuluma noma ethi ngibona
umbono lo yawubonayo kodwa unikwa izwi ukuthi lento ayibona yini. Omunye akaprofeti into ayibonayo, prophet into ayizwayo athi uNkulunkulu uthi. So yizwi kaNkulunkulu naleli sinikwe lona siyaprofeta ngala sikazenzeki lezi zinto lezi. Abantu babona sezenza ukuthi awayiqinisile yamfundisi so esiprofeta thina. Ukuthi impilo yakho mangabe uhamba la izoma kanje isiprofeto leso. So nokushumayela kunesprofeto phakathi. So uthi abaningi bayo njani? Bawathi angiprofethanga. Bathi asiprofethanga yini ngegama lakho. Asikhiphanga yini amadimoni ngegama lakho. Senza imisebenzi eminingi amandla ngani ngegama lakho. Bese ethi u23 khona ngiyakufakaza kubo ukuthi angizange nginazi sukani kumina nina benzi bokubi. So angiyukubheka ukuthi waprofeta ngegama lami noma shumayela ngegama lami. Ngakho umpostoli Paul mekhuluma ngo 1 Corinthians chapter 9 verse 27 athi mina ngiyawutuba wami umzimba. Yeah. Ukuze ngingathi mase ngibashumayeze babaningi bese mina ngiyavalela ngibe ngulahlwayo. Hey. So uba uzoba ngulahlwayo ngokwenze njani umpostoli Paul uthi mangabe ngizokwenza okubi kodwa abantu ngibashumayeza ngoJesu ngizolahlwa. Ingake khuluma ngendaba yokutube yakhe inyama. Akubala ukushumayela kakhulu nokushumayeza abantu abaningi kubala ukwenza. Umpostoli uJudas Iscariot waye umpostoli enetitle enkulu ngaba abaningi namhlanje abangeke babe nayo. Wahlala noJesu waphatha isikhwama semali kaJesu. Washumayela kulabo ababelethe report bethi simbonile uSathanayo njengonyazi wayekhona nayishumayela. Laba abebethunywa bayoshumayela ivangeli wayekhona ethunywa naye. Kodwa yena zangathi mabheka uJesu abona uKristu, wabona umuntu, wabona indlela wenza imali mangabe sekumela lahle ngoba azange akholwa ukuthi uKristu. Baningi namhlanje abantu abathatha indaba kaJesu Kristu bangayibona njengento yokusindisa umphefumulo womuntu, babona njenge-opportunity okwenza imali. Abafundisi abaningi benza lama miracles because they want to make income. Bazenzela inzuzo. Uma ufunda incwadi ka 1 Timothy chapter 6 olapha before kuzothi uthando lwemali lilo kunjani limpande yako wonke kuba siye kuyona ncebo ngizobuya kule ncwadi. Hey imbazalwane ngizongixolela emakhaya mina inkinga nginencwadi eningi so ngiyaqhuma mawuthola isikhathi nje unufundela uwedwa. Before ezoxwayisa 1 Timothy chapter 6 ngokuthi ukuthando lwemali lilo kunjani limpande yako konke oku. Ngifuna silalele ukuthi mayiqala ko3 lapha nangesinceko uzongifundela. Ithi isifundo masibe ngesiqinisileyo. Isifundo masiqinise. Makube isifundo esiphilayo singakhuluma amazwi aludwadwa. Sikhuluma ngokusindiswa singasindisiwe. Sithi sisindisiwe ezona kodwa siphila kuzo izona. Amazwi aludwadwa lo ayifundo lesingaqinisela abathi abantu as umukela uJesu inkosi nomsindisi sekuphelile. Lesifundiso sifundiswa lo mfolo obephikisana noEnigma. Ethi once umzalwane wamukela uJesu inkosi nomsindisi sekuphelile. Ukhuluma rubbish.
leswale livangeli elikhipha umuntu ebubini lingasashunyayelwa ivangeli elibeka umuntu entandweni kaNkulunkulu emsebenzini emihle ehlukaneni nesono lingasashunyayelwa ivangeli eliletha ukumesaba uNkulunkulu lingasashunyayelwa imbewu ephilayo ingasekho ebandleni kaNkulunkulu ayisekho imbewu ephilayo namhlanje isifundise esiphilayo sibizwa ngereligion sifundise esiphilayo benze opposite bayaphambanisa benza iopposite incwadi kaIsaya mangaphosisi Isaiah 5 uthi sibheke lapha nceko Isaiah ikhuluma le ndaba incwadi kaIsaya Isaiah 29 5:20 soyithola kodwa 5:20 Isaiah 5:20 okay yes kubona abasho ukuthi kungokuhle kubona abasho okubi ukuthi kungokuhle nokuhle ukuthi kungokubi ababeka ubumnyama bube ngokukhanya nokukhanya kube ngubumnyama babeke nokubabayo kube ngokumntoti nokumntoti nobumntoti bube ngokubabayo kungena abafundisi abaphambanisa izinto ugqoka kahle kuthiwa ireligion ugqoka kahle ugqoka uNkulunkulu ugqoka uhlonipheke bathi ireligion bakubiza ngokuthi ugqokisa okwesalukazi bese ugqoka njengonondindwa ungazi nondindwa yes nondindwa bathini seqamgwaqo ugqoka njengoseqamgwaqo bathi ukuba sex angazi futhi why nje nale gama leli kuze kube igama elingathi li right bathi ikona okuhle abantu abagqoka icephe sekucepheza uze kucepheze nabo gogo namhlanje bakithi sibone lezi inyama lezi ezinemimbimbi enywameshwa bena kogogo gogo baveza ama cleavage ngiyindoda nje ngiyimi ngivale ngaze ngafaka uthayi kodwa sibona ama cleavage ezalukazi namhlanje namabela ashwabene kuthiwa lezi zinto zinhle bayiphambanisa lento buzo gogo bathi nibukani ingane ngeke sihlale singayibuki that is why izwi kwabizwa indoda kwathwala ayifundise ngoba amadoda ayibona lento thimbi futhi ayimemeza ikhuzi sima ngesibindi ngoba siyayazi intembi futhi asisho intembi ukuthi yinhle mayimbi yoba yimbi noma sibulawa yoba yimbi noma singalandelwa umuntu yoba yimbi noma sithukwa ko TikTok nako Facebook iyoba yimbi ngoba uNkulunkulu wathi yimbi yoba yimbi evangela lifuna amagwala lifuna amadoda ayokuma ngesibindi shumayela iqiniso kubona abasho ukuthi okubi ukuthi okuhle ngoba befuna ukuthi bazwakale kahle banconywe abambambathayo bambambatha amanga ayicha asibuyele ngale nciko siqedele uMatthew ngiqedele lokhu njalo uMatthew siku Matthew 7 ngifuna siqede la nciko ngoba ngifuna siveze intando 24 Matthew 24 7:24 funa siveze intando yini intando kaNkulunkulu ivezile ngalo uJesu ku Luke 6 kodwa ngifuna siveze ngapha ngoba ivela kahle okay 24 uthi ngalowo qala ku 23 ngicela kuphinda 23 ithi khona ngiyakufakaza kubo ukuthi angizange nginazi sokani kumina nina benzi bokubi nawa underline amazwi ayinjani benzi yes ngoba into uNkulunkulu mase kufika kwi-judgment ayobheka isenzo akusukuthi awubiza uJesu njengenkosi nomsindisi uyebheka izenzo ingakho lithi sonke sifanele 1 Corinthians chapter 10 chapter 5 verse 10 ethi sonke simele ukuzibonakalisa phambi kwesihlalo sokwahlulelwa sikabani sikaKristu kuzilona loyo njani ayohlulelwa ngalokho akwenzile esesemzimbeni kuhle noma kubi uyohlulelwa ngokwenzile uNkulunkulu akahlekwa
umuntu uvuna lokho akutshalile uma wesenza la emhlabeni siyatshala siyalima ngithe phela le khunjana imimoya yethu isihlahla uma senza kwelenyama siyatshala siyalima sinakekela lo moya uma sitshale kabi siyovuna kabi kuko ukutshala kwethu kabi ukutshala kabi kwenze njani ke ukuvumela inyama ekubuze ukwenza imisebenzi yenyama usukutshala kabi lapho uyovuna ukufake kuyinyama kodwa uma utshala kahle kusho ukuthi usebenza imisebenzi emihle ukusebenza okuhle ukwenza njani ukulalela umoya uhamba ngomoya uhamba ngezwi likaNkuluNkulu uyovuna phela kuyi umoya ukuphila so now la likhuluma ngani ngabenzi bokubi ukuthi labo ababenza okubi asizweke ku 23 okay ani 24 sorry Nciko ithi ngalokho yilo nalo owenza lawa mazwi ami as underline owenza lamazwi ami owenzayo lamazwi ayo washoyo owenza ngifuna ingene lento kubazalwane indaba ingesenzo ngabe kunabazalwane abangabathakathi sinenkinga namhlanje ukuba nabazalwane abangabathakathi abazalwane abanenhliziyo ezimbi abazalwane abanomona kodwa bethi bayakholwa bengenzi imisebenzi emihle into uNkulunkulu ayikhiphela uJesu yisenzo siyini isivumo sethu avumani savuma ukuthi sizokwenza imisebenzi emihle uNkulunkulu ayilungisela ngaphambili njengalokhu intombi ivuma ukuthi ngizoba umyeni wakho uTence kuma ubeke example wathi futhi uma ngabe ingayenzi imisebenzi ukuba unkosikazi uyambuza ukuthi kanti wawuvumeni yebo savuma ukuthi le misebenzi oyidalile wayilungisela ngaphambili uNkulunkulu sizohamba thina kuyo savuma ukuthi sokulalela ngakho izwi laNkulunkulu lithi kepha lokhu sinompriest omkhulu kakhulu bese uthi uKristu Jesu indodana kaNkulunkulu wadabula amazulu it must bambelele kusisivumo sethu siyini isivumo sethu uma sivuma ngomlomo ukuthi uJesu inkosi kholwa ngenhliziyo esuke sivumana ngiyakuzwa ngoba suke sivuma phela lemisebenzisi sivuma lokulunga okuvela ezulwini okubonakalisiwe okuyini okunguye uKristu ngoba uyike ukulunga kwethu kuNkulunkulu sizosivuma kona manje lokulunga kaNkulunkulu sekuzophila kithi ayinjalo ukuze abantu abasemhlabeni babone ukuthi uNkulunkulu uyaphila lokulunga kaNkulunkulu okunguKristu Jesu sekuzobonakala la kimi injalo akusekumenyezwa nje ukuthi uNkulunkulu ulungile kodwa sekuyobonakala ukulunga manje kuthiwa ngempela uNkulunkulu ulungile kuba lonto uyazilapha hayibo uyobona lapha usibani ungenzele enye yebo ngamenza into embi kabodwa zange ngiphinisele ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu ngempela uNkulunkulu ulungile sifa athi uJesu Kristu ibani ngabaphelele ngesingisithi be ye perfect as your father in heaven is also perfect bese yakukhulu lapho usofakazela izwi lokuthi uma nina nenza izinto ezenziwa abantu basezweni nina mehluko muni ngoba abantu basezweni ababazonda ababazonda ababathandayo ababathanda uthi ngahlukana bathandeni abanizondayo ngoba noyise wena osezweni uyabathanda abantu abamzondayo uNkulunkulu hayi ukuthi azonda izoni uyathanda uthanda wonke umuntu kodwa isoni yazizonda akusho ke lokho ukuthi njengoba uNkulunkulu ezonda isono ethanda izoni ukuthi izoni zizongena ezulwini zizo esihogweni ngoba njengoba lo singafuna ukuyeka isono uNkulunkulu uyothumela kunye nezono zakhe ukhumbule uma ungafuna ukuyeka isono futhi ngamanye amazwi ukuthi awumfuni uNkulunkulu injalo sizoyifakazela kodwa ifakazela le now izwi la lithi ku 24 laba bezwa amezwi lawo mazwi ami awenze uthi akufaniswa nendoda ehlakaniphile yakha indlu yayo phezukwedwala okay iyasho ke asiye ku 26 ngifuna ukuyeqa ngoba lapha ikhuluma ngeexample ukuthi kuzokwenzakalani leyo ndlu 26 uthi kodwa yilona lowo owezwa lawa mazwi ami angawenzi uyakufaniswa nendoda eyisiwula eyakha indlu phezukwani kwesihlabathi
yilo owezwa lamazwi angawenzi angawenzi Yes. isuwula leso phambi kaNkulunkulu. Umuntu ozwa amazwi kaNkulunkulu angawenzi isiphukuphuku phambi kaNkulunkulu Uyakha njalo esontweni uyakha njalo esontweni kodwa wakhele emhlabathini. Hey. Bekuzwila ukuthi bazoshumayela kamnandi umfundisi eziwevikini yima kufika nje umuntu emthemtha nje umuntu emphazamisa kuyabhidlika. Eish. Thongaphindisela nokubathi mina ngenziwa kanje lento beshunyele ebandleni athi bemnandi akasayi kwazokhela phezulu ehlabathi anginakayenzi kuyabhidlika. Uthe phuma nje esontweni ebeyodlala lezi ingoma zezwe lezi ebengena etshwaleni bidlike konke kusemhlabathini kusemhlabathini nje into ebhidlikayo makufika isilingwanyana esincane sithi bubhu siyamthemta kuyabhidlika. Hathi phela nami ngumuntu kekho umuntu ongangcwele kekho umuntu ongangcwele saphila isiphukuphuku kuNkulunkulu lo muntu isiphukuphuku. Now la uJesu Kristu uveza intando. Yes. Uthi ukwenza intando kuzwa izwi lakhe bese yalenza. Yes. Ngoba ukhumbula ukuthi abayongena ezulwini phela benza intando. Seveza intando hathi ukwenza intando ukuzwa action. Now sikhuluma indaba la yani yesivumo. Sivumeni. Yes. Sivuma ukuthi somlalela uNkulunkulu. Right. So lenza izwi sizokholwa. Sivuma ukuthi imbewu engapheliyo sizoyivumela ukuthi ithole indawo enhle kuthina. Yes. Ukuze izothela izithelo ezilungile bese kuba ludumo lolo kuNkulunkulu. Nansi into esasiyivuma. Sivumile ukuthi thina la emhlabeni ngempela sesizoba ngathini ngamanxusa kaKristu sifakazela umbuso wasezulwini ukuthi uNkulunkulu khona uyaphila futhi uNkulunkulu uyabathanda abantu kuyintando kaNkulunkulu ukuthi bonke abantu basindiswe bafinyelele kulazini iqiniso. Sivumile ukuthi thina intando kaNkulunkulu sizobonakala ngathi isivume esasenza lesithina masimukela uJesu njengoNkosi nomsindisi. Yes. Ngokumukela izwi nguzwa kahle simukela imbewu asilapha kuJohn 3 sifundile lencwadi kodwa manje sesibuyisa ngenye indlela ngoba izwi kaNkulunkulu la iphinda phinda. Yes. Uma simukela uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi siyakhishwa ekufeni sifakwe ekuphileni. Yini ukuphila? Ukuphila okuhamba ngokwezwi likaNkulunkulu kwenza intando kaNkulunkulu okuyekela izono ukweqa umthetho kaNkulunkulu okuphambuka kuloko uNkulunkulu akushoyo athi uNkulunkulu uhamba ngale direction nophambuka ubhekele. Yes. Uyayikiyeka ukuphambuka uhambe ngale ndlela ngale direction uNkulunkulu akunika yona. Lokho sokukwenza intando umethi hamba uqonde hamba uqonde ukwenza intando lokuphila. Yes. Right. John 3 ngiqala lapha ku19. Okay. Ukwahlulela yilokhu ukuthi ukukhanya kufikile ezweni kepha abantu bathanda ubumnyama kunokukhanya ngokuba imisebenzi yabo yayimibi. Yes. Abantu bakuthandile ubumnyama bakuzonda ukukhanya. Ngani imisebenzi yabo injani? Mibi. Imisebenzi asizo 20 ngokuba yilona loyo owenza okubi uzonda ukukhanya okwenzayo akwazi ukubiza uJesu uthi yakholwa kuye bese wenza okubi. Yilona lo okwenzayo okubi uyakuzonda ukukhanya ubani? uJesu. Yes. Uyakuzonda ini? Ukukhanya. Akeze kukhanyeni ukuba imisebenzi yakhe enjani ingasolo. Kepha owenza iqiniso uyeze kukhanyeni ukuze imisebenzi yakhe ibonakaliswe ukuthi yenziwe kuNkulunkulu. Ukuza ekukhanyeni ukwenza njani? Ukwenza iqiniso. Ulenza kanjani iqiniso? Ulenza ukuthi uze ngango21 phela uthi kepha owenza iqiniso uyeze kukhanyeni. Yes. So ukuze kukhanyeni ukwenza iqiniso. Shothi kuluvumela izwi likaNkulunkulu ukuthi liyenze intando yalo kuwe. Yes. Ngaba bangcolise ngezwi lakho, izwi lakho liyiqiniso. Yes. Kanti futhi Nciko, umoya kaNkulunkulu uyiqiniso. Yeah. Angikhandile asithole. Izwi likaNkulunkulu luumoya. Okay, asiqale sithole le.
ngoba ila eduzane 6 Okay. John 6 siqala ku62. Yes. Pho uma nibona indodana yomuntu yenyukela lapho yayikhona kuqala niyakuthina 63 ngumoya ophilisayo inyama ayisizi lutho amazwi engakhuluma kini angumoya ukuphila. So lamazwi engithi mina ayimbewu ephilileyo imbewu engapheliyo ilamazwi awakhulumayo uJesu. Yes. Umuntu ngephile ngesinkwa kuphela kodwa kepha nangawo wonke amazwi aphumayo emlonyeni kaNkulunkulu. Lamazwi aphuma emlonyeni kaJesu Kristu awumoya. Yes. Awukuphila. Iwona siphilisayo. Yes. Amazwi aphuma kuJesu ngoba uJesu Kristu uNkulunkulu. Ayaphuma noma kubani. Yes. Right. So amazwi izwi likaNkulunkulu lumoya. Sesikutholile sizwe ukuthi umoya wona uyini. 1 John 1 John Yes. chapter 5 verse 6. 6. Nguye lo oweza ngamanzi nangegazi uJesu Kristu kungemanzi odwa kodwa ngamanzi nangegazi. Umoya ungofakazayo ngokuba umoya uyiqiniso. Yes. Umoya kaNkulunkulu uyiqiniso. Akusiya umoya kaNkulunkulu. Umoya kaNkulunkulu akusumoya weqiniso kuphela. Wona self ube uyilo eqiniso ngoba umoya uJesu Kristu ephila kithi. Mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Umoya oyingcwele umoya kaJesu umoya weqiniso uyilo futhi iqiniso wona. Umoya kaNkulunkulu onguKristu kithi ephila kithi asinako ukweduka. Yes. Ngoba sineqiniso kithi makuphila umoya uyositshela umoya ukuthi hayi la. Yeah. Hey. Ngiyakuzwa. Moya yile iqiniso. Yebo. La umoya kaNkulunkulu ungekho khona iqiniso alikho. La umoya kaNkulunkulu ungekho khona abantwana bakaNkulunkulu futhi bengetholakala. Yes. Ngoba abantu abaholwa umoya kaNkulunkulu okuyothiwa ngabantwana bakaNkulunkulu. Yes. Ngamanye amazwi abantu abaholwa yizwi ngoba izwi lomoya. Izwi liyaphila. Izwi yile lomoya. Yes. Izwi liyiqiniso. Izwi likaNkulunkulu. Yes. Right. Angathiwa ke ngekhanda nceke lekuthiwa abantu abaholwa umoya kaNkulunkulu aseku Maroma. Roma 8. Okay. Thanda lencwadi eMaroma 8. Verse 14 ngokuba bonke Roma 8 ndana wrong. But ungabuyifunde. Ngokuba bonke abaholwa ngumoya kaNkulunkulu labo bangabantwana bakaNkulunkulu. Oh yes. Ukuze sibonakala singabantwana bakaNkulunkulu sibonakala ngokuholwa umoya. Umoya kaNkulunkulu usiholela kuphi eqinisweni. Iqiniso leyini izwi likaNkulunkulu. Hey, koningi okuvelayo. Nokukhishwa futhi emangeni sikhishwa ngezwi likaNkulunkulu. Siyakhululwa ngoba amanga ayasibopha. Isono siyasibopha. Yeah. Asiye kuyo ke lesibona ukuthi esivezela ukuthi isono siyasibopha. Hebrews 12. Sono siyambopha umuntu. Uma umuntu eboshiwe ufana nofile uba siqila. Yes. Ngakho ke maMpero 12 ngiqala nje ku1. Ngakho ke ngalokhu ke nathi lokhu sinefu elingaka la ufakazi lesihaqiyeyo masihambe masilahle konke okusindayo nesono esithandela kangaka kithi sigijime ngokubekezela kuloko kuncintisana esikimiselwe. So lithi izwi kaNkulunkulu isono siyathandela
Ukuthandela siyazi intandela ukuthi enzani. Intandela isikibophe into. Iyayibopha isonto. Noma uzoyisusa nje intandela thina sikhulele emaplazini siyazi le nto lethi ayisuse ikalula. Isuka ititle nesono simenza kanjalo umuntu siyambopha. Siyamthandela. Ukuthi lokathi ufuna ukwenza angakwenzi. Ngiyakuzwa yes. Leyo ngeyikhanda yini ukuthi lokathi ufuna ukwenza angakwenzi. Isono senza umuntu aphile ngentando yenyama. Okay, asivule enciko. Maroma futhi 7:14. Sono senza ukuthi umuntu lokathi ufuna ukwenza okuyintando kaNkulunkulu angakwenza. Akekho umuntu oyobiza uJesu enze isona yenza intando kaNkulunkulu noma esithanda. Ila kuvele khona lamavangeli akhandwe abantu athi as long as umukela uJesu ngoba abantu bayahlulwa izono. Zithe mase sibahlulile bona izono. Base bethi man ngangikwazi ukuhamba lento isingihlulile ngingedwa. Washintsha ivangeli washumayela elinye ivangeli. Wayesethi ivangeli okuyilona lona elihlukanisa abantu ngesona kusilo. Lelo vangeli okuyilona lona elihlukanisa abantu nesono bathi labazalwane ireligion. Ngezwathi nthini? Ngiyakuzwa. Ivangeli okuyilona lona isifundo esiphilayo namhlanje sibizwa ngoba banalo sokuyilona elibizwa wrong. Phambaniswe okuhle kwathiwa kubi. Okubi kwathiwa kuhle. Roma 7. Ngicela ufunda nje lapha 14. Yes. Ngokuba siyazi ukuthi umthetho ungowomoya. Kepha mina ngingowenyama othengiswe phansi kwani kwesono. Ngokuba engikwenzayo angikuqondi. Ngokuba engikwenzayo akusiko lokho engikuthandayo. Kusiko lokho engikuthandayo kodwa lokhu engikuzondayo yikho engikwenzayo. Isono senza umuntu abe nale confusion. Yes. Bayazi labantu abenza isono bebiza uJesu ukuthi lento yimbi kodwa bayenziswa ngoba ababoshiwe. Abavumelanga imbewu engapheliyo imbewu ephilayo ukuba ithola indawo ukuzithele. Yes. Asiyethelweni ke nceko angazi isikhathi sami sithini yasibona sesiphelile lapha. Sasihamba impela kakhulu. Sivale ngalena ke. Kuzizwakale kahle lapha na kuGalatians 5. Yes. Umnavula okukhulu kunje Galatians 5. Inehloko lapha ithi imisebenzi yenyama nezithelo zikamoya ku13 ngaphezulu. Yes. Bese lapha ku16 zoqala khona ithi kepha ngithi hambani ngomoya khona niyukufeza izinkanuko zenyama. 17 athi ngokuba inyama ikhanuka ukuphambene nomoya kepha umoya ukhanuka ukuphambene nenyama ngokuba lezi zinto ziyamelana ukuze ningenzi lokho enikuthandayo. Kepha uma niholwa umoya aniphansi komthetho 19 kepha imisebenzi yenyama isobala imisebenzi yani yenyama isobala engikuthi ubufebe nokungcola namanyala nokukhonza isithombe nokuthakatha nobutha nokulwa nomona nokuthukuthela nokubanga nokwalana nokwahlukana nomhawu nokudakwa nokuxokozela nokunjalo engandulela ukunitshela ngakho njengokuba ngisanitshela ukuthi abenza okunje abayokulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Sitholile imisebenzi yenyama ncebo. Yes. Nansi imisebenzi yenyama. Akekho umuntu oyokwenza lemisebenzi bese lo muntu unesithembiso sokuyezulu na bonke abanalezi zinto abaye including myself nceko. Bonke alikho ivangeli liyophambana lithi as long as umukela uJesu kodwa utholakala nalezi zinto besithi ezulwini alikho asizwe imisebenzi kamoya yakhe bese siyavala. Kepha izithelo zani zikamoya ngithe underline amagama athi izithelo. Why kuthiwa izithelo zikamoya? Because umoya uregadwa njengehlahla noma njengegatsha emvenini owona wona kuKristu. Manje lithi uyathela umoya ngongani kufakwa imbewu eyini yizwi kumoya ekuyilona evusa vusa umuntu. Lithi izwi kaNkulunkulu nazi ke izithelo zikamoya zeluthando nokujabula nokuthula nokubekezela nobubele nobuvi nokukholeka nobumnene nokuzithiba akukho mthetho omelana nokunjalo.
kepha bakuKristu Jesu babethele esiphambanweni inyama kanye nokuhuheka kwayo. Akekho umzalwane oyophila ngokwentando yenyama bese twenze njani ukuKristu Jesu, kepha abakaKristu Jesu babethela ini inyama esiphambanweni nani singenelwa abazalwana ababi bahamba ngokwenyama kodwa abantu bakuKristu Jesu. Thini ke nceko sinezivumo singabazalwane, izivumo esazivuma ukuthi sizothela izithelo uNkulunkulu uyizona lezo thelo ezizoletha udumo kuNkulunkulu ziveze ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Uma umuntu ethi unezivumo noJesu ethe elokhundana enezithelo zenyama unamanga uyakhohlisa. Hey amen mfundisi, hayi ulethe nje indaba nje empela eyiyona futhi eliqiniso. Yazi kulamalanga lawa nje alokho edlule ngilongizindla ngale ndaba yona lo khuluma ngayo. Mangizindla ngayo ngithi mina kimi ngilongikhuluma ngingedwa, ngiyacabanga ngingedwa ngaso sikhathi ngikhuluma ukuthi okusho ukuthi before uKristu afike emhlabeni umuntu vele behluleka. Yingakho ke weze emhlabeni ngoba vele umuntu ebehluleka. Right. Utheke kuma ngabe sefikile ethola umuntu ohlulekayo. Wayesethi kodwa ke lo muntu ohlulekayo uma ekholwa kimi angeke asahluleka ukuthi lezi zinto engithi angiyifuni angazenzi. Exactly. Yes, uma ngabe ngakakholwa uzohluleka ngoba kanawo amandla. Because kaningi sithina sibambele into le ephelele kuthenini once nje ngakholwa kuJesu vele wangithwalela konke esiphambanweni, which is true. Wasithwalela konke vele esiphambanweni. Kodwa ukuthi sahluleka. Bese siqhubeka sithi thina vele siyahluleka vele. So asiqhubeke silokhu sihluleka lapha esihluleka khona. Manje sesenza abani sehluleki? Yena futhi kanti yena yes impela weze emhlabeni ezosithwalela uthe sesithwalelileke wasethi kodwa nani ke senisele namandla ke manje noyinqoba lento le ibinhlula before kodwa ngami nizoyinqoba. Manje masihluleka sinaye senza yena esehluleki okusho kahle ukuthi usuke sengekho yena bese siyayikhohlisa sethi thina usekhona ngoba once wakhona asihluleki. Cela mhlawumbe inceke sivala ngale ncwadi ezimbili sovela ngibusele uthinte kahle kamhlobo nangi lapho 1 Corinthians chapter 15 verse 57. 1 Corinthians chapter 15 verse 57. Kepha makabongwe uNkulunkulu osimnika ukunqoba ngenkosi yethu Jesu. Sahluleka thina uJesu engakafiki wafika. Asahluleki singabanqobi. Ngoba kwazi ukuhluleka uJesu esefikile. Awukwazi. Uma uzothi uhluleka wena noJesu uqamba amanga. Akahluleki. Sithatha ukuhluleka kwethu nasikufaka uNkulunkulu. Awukwazi ukuthi nganoJesu empilweni yakho uhluleka. Once kwanoJesu unika ukunqoba unikwa kanye ngoba kunoJesu. Sivale ngalena ke amaRoma futhi khona 8 ngoba amaRoma akhulume kakhulu ngalento. 8:10 amaRoma nje ayiqedile uma ufuna incwadi amaRoma uthola lonke ivangeli. 8:10 uma uKristu ekini umzimba ufile ngenxa yesono kepha umoya ungukuphila ngenxa yokulunga. Once kwafika uJesu empilweni yomuntu umzimba wakhe uyafa. Why? Because emzimbeni khona umthetho wesono nokufa. So uKristu uzokulwa lempi ukuthi abulale umzimba ukuze manje kungasabusi inyama kuwe. So akakwazi ukuthi angafika kuwe bese nawe bese uthi ukukhuluma ngokwehluleka. Bonke abathi bayahluleka kodwa abantu banoJesu banamanga. Banamanga yikho imbewu ephilayo nengapheliyo kuyona. Banamanga banesinye isivumo. Uma uKristu ekini umzimba uyafa ngenxa yesono ngoba mayefika uKristu ufika bhekana nalento. Emzimbeni ke khona umthetho wesono nokufa. So umzimba kwazi ukubelana noKristu ngoba uKristu uyena unamandla okuphila. Uma unamandla okulunga so umzimba uvela ufe. Nakho ke. Bese kuvuka umoya. Umoya ukuphila ngenxa yokulunga. Ila kuvela khona ithelo manje zikamoya sekuthiwa kulomuntu sekubonakala imisebenzi emihle ngani. Sekuphila uKristu okuwe izwi likaNkulunkulu. Bese uyaphila kumoya manje. Lengithe lo moya ekutshalwa kuwe ngithe isihlahla. Bese uyaqala uyathela manje akhephuzela. Ila kuvela amazwi athi kumuntu lo muntu
ngambone senje Yeah. hey mina ngiyababaza abantu bethi ngiyivuma indaba yensindiso lo muntu kwakusidako ongasazi abantu bathi le ntombazane wonke umfana ofuna ukufunda wayefundela kuyo abanye bathi le ndoda kwakuumbulalo ngambheka umuntu namhlanje sowumfundisi oshumayeli selayeka lezi zinto ayezenza okuyimisebenzi yenyama kwangena uKristu izwi kaNkulunkulu empilweni yakhe bese kuvela ini kuvuka umoya kuvela ukulunga aspost futhi kuleyamsebenzi yamanyala ngivale ngalenceke ngibona abaningi abantu belandwa ekukholweni umuntu uthothwa umbulali omunye wayeyisela masoletha lo bufakazi sibulethe sengathi asenze izinto ezinhle umuntu alethe lo bufakazi angabi namahloni uthi umuntu hey mina ungangibonise nginje nceko angathi uthi ngangiyinzima okay ungancoma ngokuthi wabulala abantu ungancoma ukuthi awusifebe ungancoma ukuthi udlala amantombazana ethe ngangiyinzima kabi mina lezi zinto lithi zikaNkulunkulu zimbi zisinengiso kodwa namhlanje abazalwane abanazubona singabazalwane abadide kanjani masilethe ubufakazi bobubi siyabhosta kubo sengathi manje singena endaweni errong engathi ungibheke kahle mina ngangiyinzima kabi cha sasibabi silichilo phambi kwamehlo kaNkulunkulu namhla khathi right ke ma into efana ngasibhosta ngayo thi fana ngasibhosta ngevangeli fana siyabonga manje inkosi ungenze ngayenye into manje ngoba sinamandla kwelika moya singabantwana singamadoda namadodakazi kaNkulunkulu into engabe ngempela siqhenya ngayo le ini ukuthi sizelwe kabo samadoda kaNkulunkulu kodwa nje ukufakazela nceko asikwazi ukuthi behluleka uJesu engekho bese sizohluleka noma esekhona hayi sesihluleka noJesu manje asikwazi yazi hey ngiyazi ukuthi amazogcina khona kusasala la okunye engithi angifuna ukuthi ngikudlulise kuwe le message lo ikhulumile le abafundisi abaningi noma ngithi nje abazalwana abaningi abashumayelayo sinalento ngisho kanjalo ngiyifake nami sinalento yokuthi imali ithi izwi kumele senze sazi ukuthi ukwenza ukushumayela kuphela ngwena imphefumulo kuphela kanti usuyicacisile ukuthi akupheleli lapho yesi umsebenzi omuhle loyo wenza nawe umsebenzi obizelwe kuwona but akupheleli lapho isenzo sibiza nokuthi futhi tuba nenyama yes nceko uma sibashumayeza abantu sibashumayezela ukuthi bazokwenzani yes sithini kubona sithi abahambe benika uJesu title cha usuyicacisile futhi leyo part yayibona indaba ukuthi masithi uJesu yanibiza uzani insindisi sithi abasindiswe yini lasithi abayiyeke yini lasithi abazoyenza ngoba akusungena noma sithi ngoba abafundisi abaningi bagcwalisa ama-auditorium abo umuntu azowakha auditorium efaka abantu aba 40,000 maye shumayele ufuna ukuthi igcwale le duru akalethe abantu kuJesu asishumayeleli lo ukuthi kugcwale amabandla ethu ayiduro zethu lapha esonto eclassini agcwale osesifuna itenda sishumayeleli lokho siyisa abantu kuNkulunkulu siyisa abantu kuJesu whether bakhonza nathi noma bakhonzi nathi is neither here nor there it's none of our business thina okwethu ukuthi abantu mabaye kuye kanjani kushintshwe bashintshe indlela bebehamba ngayo bashintshe yazi nceke thina uzubone nje thina si product mina ngi product kababhengu selashona mina nje ngi product abazana abaningi ngani abazana abayiqonda imission laba ngaqala ukuletha lobufakazi la mina ngi product ye-Assemblies of God ngafikela kumzalwane ngapha ngifika ngiphethe lo mlayezo wasePostoli umama ethi umama uXaba ngathi ngiyamshumayeza kanti bane bayibiza ngana ama prayer sessions abanye abazana besifazana wayizwa lento yami ilahlekile wavela thatha igama lami nabanye abazana sasinabo bacela labazana basikhulekela mina ngabanjwa kanjalo khonze Assemblies of God la mzalwane ubheka umsebenzi ngemission kodwa ngikhonza Assemblies of God ngoba ngibizelwanga ukuthi ngizosonta khona uNkulunkulu la ngithuma khona ngani imission yokubiza abantu asigcwalisa abantu amalokhu kunjani asithi abazogcwalisa emaklasi sithi abantu abaye kuJesu khonza nathi noma ukhonza nathi neither here nor there sivala ngalena ke manje uthe wonke umuntu usemzimbeni wonke umuntu kusho ukuthi emzimbeni siyazi kunezandla kunamehlo kunani and ngifuna ukucela ukuthi icace impela leyo ukuthi kahle kahle sibizwela ukwenza yabona emzimbeni uma ngabe kungathiwa
lo munwe awusebenzi lo mncane lo esandleni mangathiwa lo munwe lo awusebenzi esandleni somunye nomunye hey kuyoba inkinga impela emntwini ukuthi hey mani nginomuntu ongasebenzi la lo muntu unginikeza inkinga mhlambe futhi uyongibangela nepain no yonke into nje ngikhuluma ngentanyana nje encane ewumuntu noma uzipho uthola ukuthi mhlambe liyabola lwenza yonke into ungaze ufise nokuthi ngathi ngakhathwa mhlambe khona uzokhululeka lokho okuchaza ukuthi even nasemzimbeni kaKristu akakhululeki makunelunga lakhe kuye elingasebenzi because sonke singamalunga kuyena uma nje kukhonela ngenzi lutho elithulele lifile kodwa likuye ingakho nje ushilo nje wathi liphenduka libe yini amanyala akalifuni yes yalikhatha and ukubona futhi lifanele ukuthi alihambe lo lahla lishiso hayi bengithi nje ngilethe lokho nje ngifuna ukuthi ikhanyiseleke nje ebantwini ukuthi cha ngempela imisebenzi yafuneka abazalwane ayikho into esemzimbeni womuntu engasebenzi once yaqala ngasebenza ngobusho kuba neproblem kumzimba lo muntu bese kuthiwa hayi la ama lungs akho awasange nasemzimbeni yes ubona unalenkinga ama lungs akho awasebenzi kahle enhliziyo yakho ayisaliphampi kahle angisemzimbeni ayisaliphampi kahle igazi then the moment kuthiwa ayisaliphampi kusho ukuthi isi dysfunctional ayisasebenzi but dysfunctional kusho ukuthi ayisafunction kahle lo msebenzi emiswele unthi wenza ayisawenzi kahle mangathiwa ke hayi ukuthi ayisaliphampi kahle ayisaliphampi tututu yafa yabona ngenxa inhliziyo nje yodwa engaliphampi igazi uyafa even ama veins makuningane vein eyodwa engasasebenzi kahle kuba nenkinga kulowo part ya leyo vein yes right kodwa kuyise kuphisa emzimbeni wena ungayibona incane kodwa kumele isebenze yes nobuncane baya kumele manje abazalwane thina sazi ukuthi ukusebenza enkosini njengobusho nje ukuma phambi kwabantu simemeze lapha emasontweni abonke abantu namhla bafuna ukuba ama celebrity emabandleni ucathi umsebenzi lokho hayi cha sayivala mfundisi hayi angiyathemba namazi okugcina sifuthi washilo yebo asibonge kubabukeli endaweni zonke yazi ngicela ukuthi namhlanje sivale ngohlelo elihlukile because abantu ba trapped ngempela kakhulu endaweni and ba trapped bathole ivangeli okungesilona and abanye bayadinga ukuthi ukuze baphume kuleli ivangeli bathole leli selikhulumayo khathwele yami imoya lapha emkhathini lapha ya because abantu ba trapped njengoba ubusho nje isona sibathandelile and I believe ukuthi uma singake sivale ngomkhuleko today yes ngizwa nje ukuthi senze ngalolo hlobo sikhulekela umuntu nje osekhaya ukuthi akhuleke kulamandla okudala abanjwa kuona I think lokho kungenza kahle siyabonga siyakhuleka ncane yes baba siyabonga egameni lenkosi yethu Jesu Kristu baba sikhulekela abantwana bakho baba ngomusa nangothando lwakho ngalesi sikhathi samanje baba kuwo wonke umuntu omamelile wezwa baba abantwana bakho babambekile abantwana bakho bagqilaziwe abantwana bakho bagciniwe eindaweni ezirong baba ke ngeauthority siphe yona ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu sirebuke leyamoya lapha emkhathini sirebuke konke lokho okubi okubabambile sithi abantwana bakho mabakhululeke esandleni sikaSathane mabakhululwe abantwana bakhe emandleni obunyama mabalamukele iqiniso lakho baba aqekele izipho okudala zabo baba simemeza igama lenkosi Jesu Kristu ukuthi abantwana bakho bakhululwe baboshwe khona bakwazi baba ukwenza umsebenzi ofanele wena yenzele ilizwi lakho ifane nesandla eliqhebethe uJesu Kristu amadwala yenzele ilizwi lakho baba sikhulekelize lonke lakufinyelela khona le message kuwo wonke umuntu sithi baba sizonke iphupho ngegama lenkosi uJesu Kristu samazulu endleleni zobumnyama abantwana bakho baba moya ongcwele thatha indawo yakhe ebantwaneni bakho badlule kithi sibanikela kuwena ke manje bangabakho baba yenza okufanele ngabo ngegama lenkosi yethu Jesu bakhuluma bangizwani simathi konke kuthe kwahlelwa kohlelo labantwana bakho kungaphumeleli ngegama lika Jesu Kristu elinamandla amen Siyabonga kakhulu uNkulunkulu emuhlani busise nonke emakhaya asiphinde sihlangane futhi kwivideo elandelayo amen